Ubuntu, guys, yabona, uma uyi-artist engelabo ubuntu, uphakeme, izokushaya igame. Uzosuka le esicongweni, uzoshayeka phansi engathi awukaze wanyuka. Iba nobuntu uma usuphambili, abantu bekucela usizo, musa ukuthi, "Eyi, eyi, unesicefe lona." Now you once asked for help, so uma usulutholile nawe usizo, funda ukuthi ulidlulisele kwabantu. Uyazi ukuthi igame, guys, it's like a big hall full of money. I've always said this. It's like khona abantu abathi mese bevulile babona ukuthi, "Ha, ha, imali engaka," abuka ukuthi njengoba kuzulumka ngemuva, "Hayi, ngeke ngesivala lesicabha, ngesivala." Umona, umona ufuneki. Iba i-artist enobuntu ukuze iy'nto zakho zizokhanya. Yazi, ngisho kuthiwa uthandazi kakhulu, kodwa uma umuntu okholwayo enhliziyweni, ungayi esontweni, kodwa uma ukuthi umuntu onobuntu okwazi ukuthi, "Ngiyabonga, ngiyacela, dankie, ngikufisela okuhle," usuke umuntu uqedile lapho. I-artist alibe nobuntu, bafethu. Ilokho engikushoyo. Ungashintshi ukuba wena. Musa ukufika phambili, uthi uma ufika egamini ubona abantu beshutha ngama-G-string, bevela ko-Twitter, bevela ku-Instagram, bese ufuna ukuba ilelo artist. Cha, iba ne-dignity, know where you come from. Lo muntu owenza leyo nto umazi uye mhlawumbe une-depression yakhe, usazothola uNkulunkulu avuka abe right. Wena uyosala udunusa, yena akasekho, akasadunusi, sewusele kona uyalokhu udunusile. Yeah, dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep, 'cause nothing really comes cheap. I be at the stool, ntwana, all day. Putting in the work, ntwana, always. Never sleeping on myself, ntwana, no ways. Giving in my all, ntwana, showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs in this world, yeah. So give her what she needs and support her. 'Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Let me do me now. Let me do me. Sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Inawu Popile. Nihleli nolumkelo wakazinyanga ke njengenjwayelo, uyabona, and ngifuna siyiqale la sivele sijwayele ukuyiqala khona nje, ukuthi abantu abasubscribe, yabo. Phela siyakufuna lokho, yabo. Subscribe, click i-notification button, ushare umsebenzi wethu, yabo, because baningi abantu abawuthandayo umsebenzi, and ungathola ukuthi awazi nawe ukuthi mhlawumbe lo muntu om-introduce kuwona naye uzoba inspired in some way, naye akwazi ukuthi azenzele into zakhe, yabo. Today nginiphathele usisi wami la, uqhawe lentombi. Oh, unjani? Ngiyaphila, ngiyaphila, ngiyaphila bafowenu, right? Hayi, nami ngiyaphila. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi usivakashele e-studio, sikwazi ukuthi siyenze le podcast, yabo. Nje izandla nje idlula ikhanda. Hawu, intokozo nje nami, guys, ukuba nani. Ngibonga i-invite nje. Jabula kakhulu for i-support. Thank you. Hayi, ngeke, hayi. So ke manje kusacela nje sike siqale ekuqaleni ke nje, yabona phela abantu ngiyazi vele bazofuna ukwazi ukuthi ubani uqhawe lentombi. Awu bakithi, uqhawe lentombi uhlobisile uMkhize. Uhlobisile wakaMkhize. Ayibona kusengithi uMkhize. Hayibo, hey, zongishaya insizwa. Uhlobisile wakaMkhize, le ntokazi isuka lapha phansi emolweni. Siphuza lapha emfuleni waseMngeni. Hey. Okay. Yeah. Manje ngakuphi lapho? Emolweni. Emolweni. Thina ke sicrossa ko Watercrest. Water. Ay ay. Yes, Kodwa kula KZN. Watercrest. Kwakuyi-waterfall, bese siba lapha ko-Hillcrest. Oh. Sikuhle sithi Pine Town. Oh, akanti niseduze Oh, phela la. Ngitshe ukuthi useduze nje. mhlawumbe mina phela usho mhlawumbe indawo yale emakhaya uzoyikhomba, mhlawumbe molweni. uthi ubheka ngakwaZulu noma ubheka le ngase Khona east. impela la, shuthi kahle kahle amakhaya ami angathini la kwakusuka khona ubaba omkhulu, ilapha eKamkhize, emakhizini nje la esazikhona Embo. Oh. Umndeni wami usuka lapho, kodwa wathola amanxiwa lapha emolweni. Ayi, ngoba vele Ngazalwa kokhabazela ayikuzele. Uvalelwe kaMkhize. Unqwaba. Yabo, uMkhize, uDlamini, uNdlovu. Abantu bafica yonke indawo. Yonke Ngizothuba indawo. bafica ngisho ko Nigeria labo. Bakhona thina ngithi kuthiwa sisuka phe eMozambique, Mozambique. Yakathi sisuka ngakhona. Ey, yabona ukuthi hayi, lolu lude kakhulu uhambo. Ah, lude, lude, lude. So bekunjani ke nje ukukhulela khona ke nje, environment ibinjani? Yeah, growing up eMolweni, ngingasho ngithi it was a good privilege because sikhula ugesi ukhona, imfula igeleza khona la phakathi kwethu, iy'ndawo ngathini, shuthi iy'ndawo ezokusebenza ziseduze, kuthiwa amajalidi. Ogogo bethu sikhule besebenza and amaciko maningi eMolweni. Sikhule nje kwenziwa nalezi zinto zo-talent show, oma bethu bezenza, so izinto ey'siza umphakathi beyiseduze kwethu. Yeah, ngingasho nje ukuthi it was very, very good. I enjoyed growing up eMolweni. Ya, ngoba phela kusho ukuthi ihlanganise idolobha vele nasemakhaya vele, uma ukuthi ubusunogesi, ngoba thina ugesi, uyabona nje mina ugesi uqale ngo-2007 thina ugesi, into nje sakhula thina leyo singayazi. Awucabangi, mina ngizalwe kuwona. Awu, uyabona, shuthi awuyazi impilo ungekho ugesi, yabo. Hayi, Sabuka i-battery TV. Uyayizwa leyo nto, i-TV nje ngikhule ikhona ekhaya. Awu, thina ivele inciphithi, inciphithi, inciphithi vele. Noma ngiyeka amakhelwane, ngiyocela niyobe iqumba. Kuthiwa sheshani niphake. Akukuthi phela bekuyi-environment e-right ke kodwa ke yona ke I think leyana. Kuyintokozo kakhulu to be born in South Africa, uthi in Africa, uthi use-Africa ube se-South Africa, uthi use-South Africa ube se-KZN, uthi use-KZN ube seThekwini. Hayi bafethu, hayi ngeke. Akuzothiwa Kwakuya sesichomile, kuzothiwa hayi, Hayi, lama sisale podcast sesiye ngoba vele awalana eqaleni. Vele kuvele kushiwo yathi amaZulu uyawazi. Ayachoma. Akodwa phela vele kuyi-privilege because thina ngisho indlela esikhule ngayo, uma uzobheka ngisho i-creativity, uthola ukuthi iyona into eqhamuke ubuciko bakho, ubunayo inhlansi obuyibona vele usasemncane ukuthi awuyazi ukuthi bukhona la, buyasebenza la. So manje wena ukhula, mhlambe obani-ke mhlambe obubukela kubo nje bebe-inspire nje, mhlambe kwawena ungakayi-discover ngisho ukuyi-discover ukuthi yini lo oyifunayo, oba nje labo bebekwenza nawe ulangazelela ukuthi ngelinye ilanga mhlambe ungakube yi-something? Eyi, hayi, awusiqale la ngoba ngesifike lapho. Angithi uqhawe lentombi besisho asiqedanga, kodwa vele inkulumo iyayixhuma. Uqhawe lentombi sithe sikhohle ukusho ukuthi she's a musician, she's an artist, she's a vocalist. She sings different genres. She's a storyteller. Actress futhi. She's an actress, a theatre performer, a film actor. So lolo lwazi lonke nguluncele ekhaya. It's so funny because my mom, I grew up ecula. I grew up ecula, bebereyeza ekhaya. My uncle ubedlala i-keyboard. I remember growing up bekujwayele ukuba nama rehearsals ekhaya njalo, uma kuwama weekend kuyagcwala ekhaya. Uma ube umuntu othanda ukuxoxa indaba. My mom would tell me ukuthi everywhere you go, read something. You see a billboard, read it. If you see a book, someone threw something ephansi, before you throw it away, ufunde. So I didn't know ukuthi lo muntu was preparing me for something better. And uthola ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi sesi all over, siyaganga, fanele sihlale phansi silalele. My mom would read me stories, she would tell me stories. So uthando lwe storytelling laqala lapho. At church, before we go to church, bekuthi mekuyi weekend senze ama rehearsal ekhaya. My mom iciko athi, "Hayi, buya, buya, bangani bakho, woza, woza, hlala phansi sicula isihlabelelo," cause ngizalwe enzalweni yamaLuthela neZayoni. Hayi, vele kuyaculwa-ke nje Hayi, ndawo kuyaculwa. zonke vele, ne-beat yakhiwa khona futhi emlonyeni. Yonke into yenziwa nakuma uletha isihlabelelo, uzoshaya isoprano, ngizoshaya i-alto, qhuma, hayi, siqhume nobhuti wami la eceleni, siyareheza, siyafika esontweni, siyacula. So uthando lusuke kakhulu kwifamily yami. Nomalume wami, uma uthe sihambe uyosebenza eGoli, wasishiya naye, hhayi, naye besifaka shaya ipiano, athi, "Ya, cula ngizwe." So being a live musician kwayibona ngikufunde lapho, yabo. So ngingasho ngithi ulwazi oluningi nguluthole khona lapha ekhaya, Hayi, emakhizini. Ubuvele vele upreparewa ngesomthetho vele. Uyabona nawe ukuthi nangendlela vele bekuyiyona, kusho ukuthi impilo ibikupreparela khona vele njengoba isikhathi ubona nje kuwa nezinto, i-energy ya iwona amakhiza, amakhehle enza njalo. Ngoba phela kuhlezi ku-right ke futhi uma uyithola ekhaya into, yazi ukuthi phela into oyithola ekhaya ayifani nento oyithola emgwaqweni, as much as nayo ikusebenzeni oyithola emgwaqweni, kodwa oyithola ekhaya iyona nto esuke i-rooted ngampela kuwena, 'cause iyona nto osuke uyibona, uyabo, kwawena usayihlanganisela impilo, usayibona. So manje wena usuqala-ke manje-ke usuzama ukuba serious-ke ngawo. Uqale nini ukuthi umusic uqale ubone ukuthi ayi, mhlawumbe ungayi-career, noma ubuqale ngo-acting? Ikuphi okufike kuqala-ke usulento zini? Okay, ngithe lapha sekunenhlanhla, sikhule uma esethola amatoho laphayana, right? Esebenza lapha edrobheni, so wathola indawo lapha ilokhunja i-flat elincanyana nje. Sahlala la khona kubhuti bami, ubhuti bami ababili, imini intombazane noma. So kuthe kusuka lapho bengijwayelana nabantu, because you know South Beach, obviously ama opportunities akhona seduze, studios left and right. So I met, kwaba khona intombazane esazwana naye kuthiwa uLindiswa. ULindiswa kubehlala ekhaya, so ubefunda lapha ePC Training. So wangitshela ukuthi, "Hayibo, yazi Hlobi, umngani wami uno boyfriend wakhe oh DJ. Hayibo, uyacula phela, ngeke ngithi into elihle kanje." Hayi, uyamtshela noma ukuthi, "Hayi ma, ngeke, ngifuna ukuthi uHlobi ngimhlanganise nalo DJ." Ulo DJ kwaku DJ Drama. Hey, ungabakhohlwa abantu oqale kubona. Kwaku DJ Drama, DJ Drama lapha ngithathe hlanganiswe ke siye studio lapha yana khona ngaku Victoria Embankment. Hayibo, hayi, kuyasetshenzwa le mpela, hayi, ngisebenze e-studio. Kwawukuthi kwaku 2010, ngangikade ngiqeda isikole ngo2009. So it's still fresh and nami ngingakazi lutho, khona abantu abafocus kubona la aba serious. Asebevele vele sebemkantshubomvu kwasendimeni. Qamuka lo gelo omfishane, plus ngangiyitonqo kakhulu ke nje ngisakhula. Uyabo, this high school kid esanda ukuqeda isikole, abantu ufuna ukucula, so kwangaba khona ukunakana kangakho, but I'm glad ukuthi they gave me an opportunity to be part of that project, because ngakwazi ukuthi yini studio, ngise-studio uproducer yini, i-writer yini, i-composer yini, yayibona leyo nto. So kwawukuthi-ke ekuqaleni kwami kuzoba namathize thize-ke, nakhu-ke sengihlangana nomunye ubhuti futhi wayesebenza noma benza amafilimu. Uthi, "Hayibo, uHlobi unethalente mntanami," esho kuThokozani, uThokozani Nala, firstborn of Dr Q Nala. UThokozani Nala. Yeah, lo weSelect Thokozani, Africa ngiyamazi. TV. Yes. No, hayi, ngiyamazi ubafo loyo. Hayi, athi uTK, yazi khona umngani wami uzokwenza ishow laphana, uSicelo Gowani, uyamshow. Ngiyambona naye. Hayi bo, uSicelo Gowani uzokwenza ishow lapha eBet Center, awukufike noma nje uzoshaya ingoma eyodwa. Abakithi, ngifike lapha khona onana atha othelameni olast, yabo nje igenge ikhona. Vele iseThekwini vele. IseThekwini, bese yi-B5. Hayi, ngifike nami ngithi, "Hayi, ninginike nami bafana," ngithi ukushaya kancane. Hayi, ngampela uTK yangikhulumela, ngingene ngishaya kancane. That's how I met uSicelo Gowane. That's how uQhawe Lentombi was born, where I met uSicelo Gowane, and yonke into yaqala yenza isense ke manje ukuthi what does it mean to be an artist and who you are, because uma ungazazi, ngihlezi ngisho lento, mhlambe kwabanye kuzobe ngazi ukuthi, "Hey, she keeps repeating the same thing," but you really need to know who you are, so it's gonna be easy ukuthi uthole ipath yakho, ungadisturb abanye abantu. Stick in your lane, basho njalo ama-2000, ama-2K, so ngingasho ngithi- Vele that's where it starts ngesomthetho. Uma ungazazi wena, you can't write us any art, uma singakhuluma iqiniso. Even ngokubhala ingoma, ngeke uze, ayikho kahle kahle into ongakwazi ukuyenza uma ungazazi wena, Ayikho. 'cause uzobhala izinto ocabanga ukuthi mhlambe siyayidinga, noma ubhala i-fiction vele. Ekugcineni, I think mina i-key vele to anything is to know who you are, 'cause ngeke uze uzidrive futhi kwawena ungazazi, yabo. True, that's true. Awuzazi ukuthi uma unje usuke ukiphi imoto, uphuma kanjani, funeka uzi-understande nje wena, Thank you. uzi-understande physically, emotionally, spiritually, Ngiyabonga. yabo, ngoba phela akukodwa futhi nakhona, yabo. Yebo, baba. Ukhona umuntu mhlawumbe ozothi u-understand umzimba kuphela, ayitshethe useyazazi, athi, "Hayi, uma ngike ngagodola kanjena mhlawumbe kuzoba kanje," uyi-jet house, kanti kuningi okusuke kumele uzazi, yabona, because Amen to idark that. vele le ndlela vele ihanjwayo. Kunjalo. Yabo. And Amen. siwaluzile amaqhawe, yabo, uma mfethu. uzobheka nje, we lost so many people, That's abanye so so young true. Hey, for bafethu. i-art, yabo, because that's how abantu bayayinikela kule nto, yabo. It's like you're giving a piece of yourself ukuthi abanye abantu bakwazi ukuthi badlule to whatever abasuke bedlula kuyona, yabo. Yebo, kunjalo, baba. Ayi, usumkantshubomvu ke kodwa emculweni, yabo, Ayi, 2010. Ngisamile, baba. Yeah, so 2010 kahle kahle, ngathi ngi 2010 nje on the dot. Yangiqale lapho zithi 2011. Till now, njengoba ku-2023, yeah. Hayi, kusho ukuthi izovele iy'khathi lezi, kuyakhombisa ukuthi Eyi. ne-improvement ikhona. So manje-ke Izo. kuyona-ke industry nje, mhlawumbe ungathi imaphi ama-challenges nje abe major nje oke wabhekana nawo, and udlule kanjani kuwona lawo ma-challenges? Eyi, ama-challenges abe major kakhulu. Nala futhi ngeke ngifike without ukuqala futhi la ngingaqala khona. Hhayi, khululeka, khululeka. Sixhume nje, sixhume. So ngithe sengihlanganile noSicelo Gowane, kwahamba, ngahlangana noNhlanhla Zondi ocula i-blues. Ayi, amnandi ama-blues. Eyi, ama-blues, ocula i-blues. So I was doing a show eBet Center. So mengenza i-show eBet Center for my launch, which was my first EP album. Bekuyimuphi unyaka lapho? Beku 2013. Beku 2013. Ngihlanganise lapha amaciko, sihlangene nje sonke, hayi, bangisupporta. Nakho ke sengihlangana noNhlanhla Zondi. Hawu, Nhlanhla Zondi, hayi bohlobi, yazi mfethu, unalento nje, i-character yakho ungathi uyi-act. Ngithi, wazi kanjani? Hayi bo, kade ngangifuna umkhondo engahlangana kuwona ne-acting. Yini unawo, yini umkhondo waziyo? Wathi, hayi bo mfethu, mina ngifundise ewushwini, ngifundisa umusic ewushwini. Ngithi mina, hayibo, ufundisa umusic ewushwini, that would be nice ukuthi ngihambe nawe, ngibe umngani wakho, i-best friend yakho, ungifake phela lapha sikho. Kwathi hayi, vele kufunakala amaciko, yabo. Angazi ukuthi ungenze njani, ngoba phela njengoba sihlala la eSouth Beach, kukude ewushwini. Ngithi, hayi bo, ewushwini kuphi? Athi ewushwini ngakaNgcolosi. Ngithi kaNgcolosi phela omkhaya bami lapho, mina ngihlala emolweni. Athi, hayi bo, uhlala emolweni? Ngithi mina, yebo. Athi, hayi ke, Ziyakhala. uphuma emolweni-ke, ziyakhala-ke, shuthi uzophindela emakhaya-ke, uyohlala emakhaya uma ukuthi le project uyafuna ukuthi ube part of yona. Ngithi, yeah, from South Beach back to emolweni. Eyi. Eyi, phela ngithi uma wami hlala la, ngikhulele lana esemolweni, ngihlalile khona amabanga, ngisafunda o-first year, second year, ngaphuma sengifunda u-one, ngahamba ngayohlala noma. Eyi, ngiyayibuka lento ukuthi izoba inkinga, but eyi, angiye ngoba ngiyayidinga lento. Yo, angifuni ukuqamba amanga, I blessed the day I said yes to that project because it led to greater things. Then I went back home, ngayohlala emolweni. Eyi bo, uma wangibuza, "Hlobisile, are you serious going back to emolweni? I mean, you grew up with abangani bakho bala, and I wazi bani emolweni, bafiwe abantu obaziyo, sengisho lo abantu ongathi abangani bakho ungahlala nabo." Wabagcina vele uba Abasayingane ncane vele. sebebadala, omama abanye labo manje. Ayi, ngithi I've always dreamt of being like an actor, like it's part of who I am, and uma mekuthi ngiyayidinga lento, kuzofanele ngibe yo. Ama-challenges aqala, ngifuna uqamba amanga, it was very hard because ngangiyithola ngingedwa isikhathi esiningi, because babengabaningi abantu engibaziyo. So I had to go back, ngifunde impilo kade ngingayijwayele. Ahamba, kwahamba isikhathi, okay, ngahlangana namaciko amaningi, kwajwayeleka. But now you are part of a lot of things and usukhulile, akusadingi ukuthi ufune uma ukuthi akwenzele izinto. Eish, sekumele Uyakubona phela uzenzele nawe. Sekufanele uzenzele. Eyi, kanti angazi umkhakha engingene kuwona, engingene kuwona Hayi. abantu, kuzolanjwa. Hayi, plus ke ayilona-ke umkhakha ke, Hayi kukhokhwa bo, late la, kukhokhwa late yonke into kakhulu. i-late. One of ama-challenges engahlangabezana nawo ngingena nje ebucikweni, nanka ama-auditions, kuthiwa lapha kaNgcolosi, mina ngisemolweni kaMamgcina Mhlophe. Oh my God. Hawu, Ngiyabona. ngakho uMamgcina Mhlophe. Yes, ngizwa kanjani la ma-auditions? Now it's 2014. I'm thinking to myself, okay, hambe ngiboleka imali bafethu, uma kanayo lapho imali, kuyabheda, nani nani, fanele ngidrive, shuthi ngiye ePinetown. Eish. Fike ePinetown, ngithi yayizwa lento, Eyi, ngiyehle nje yabona. kaNgcolosi. Khona umngani wami engihamba naye-ke khona la, savula kunayo inkampani, sisayiranisha nayo inkampani ngaphansi kwaMamgcina Mhlophe, uSiyabonga Ndlela. Wathi uSiyabonga, "Hlobile, njengoba sisemolweni, kuyahanjwa ngey'nyawo uye kaNgcolosi." Mind you, kungangokusuka la mhlampe uye eMayville. Hayi, emakhaya vele indawo encane leyo. Ngithi hayi, iseyincane. Hayi, emakhaya. Lapho ngiyintombazane, inkinga indlela ekhanjwa kuyona. Sizodlula endaweni ekuthiwa ikaGodlitshe, uhamba lapha intaba uyibamba kanje, hayi bafethu. Hey, ngehla lapha, ngigudla lapha, oh, mhlawumbe uwodwa ulift esawuthola we-truck eladlula. Hey, sahamba la, lishisane emakhaya lapho. Lapho sawuperforma phambili. Oh, bonke kwi-audition enkulu kade ngiyiprepare isonto lonke. Ngifika lapha, ngimi wathi. Ngimanzi, ngiyaconsa. Ey. Ey, so guys, ngingasho ngithi maningi ama-challenges. Uyangena, sangena la kwi-music industry, uthi uyacela, ngeke sisabasho nangamagama, athi umuntu ngivakashela i-bedroom studio naleyo. Hayi bo, ngiyokwenzani i-bedroom studio? Hawu, ngeke Ezama opportunist. Uyabo? Inkabi. Hey, athi fika la endlini kuqala. Hayi bo, bafethu, so Plus ungeke uyithole futhi nayilento uma usufikile endlini, kuyafana vele, so ungeke uyithole nalento oyifunayo ke semthetho basuke nje bezokwenze njalo, bazokuchaphaza nje nalo adlula yena. Lunga, ngitshela ukuthi shuthi manje kube ngangivuma wonke la futhi bonke labantu basegamini, ngaba ngikho la nawe, mhlawumbe ngabe ngikwi-flight ngeDubai, kodwa manje ngoba lawo ma-challenges asizange siwathathe, sathi ayi, thatha i-shortcut, no. Akuthi iyabulimaza vele futhi Ya, nanobuciko asiyinto leyo nto, yabo me. Iyabulimaza Iyabulimaza kakhulu kakhulu. Nobuciko. Uma uzobheka bonke abawenzile lawo ma-shortcut, thothi kwamanje izinto ababhekana nazo, they are not happy. Abayenzi kwa into abayithandayo, uyacontrolwa ngapha left and right, because isikhathi esiningi umuntu ongazuthi uzokunika impumelelo esheshayo, ayi, usuke ezokucontrola vele ngesomthetho. Yes, because into ekufanele uyikhumbule, inhlanhla yakho, Lumka, ayikho kumina, ayikho kuba kumkhulu Jacob Zuma, ayikho kuba Ramaphosa, ikuwena. Ikuwena inhlanhla Uhamba yakho. Nayo. Ihamba nayo. Idalwa zakho uNkulunkulu, idalwa zakho uyibikelile ukuthi nangu umntwana wenhlanhla, hambani naye, uyabo? So uma wena ungafuni ukulinda iy'nto zakho, ngoba uyasho nobhuti isijavu ukuthi linda. Eish, ey, leyo ngoma iphuma, Ungahlaba ey. imbuzi, nani nani, wenzeni, yebo, siyayihlaba, ngoba phela kusuke kushiwo kwathiwa siyihlabe, ngeke ukuzibe lokho mekuthiwa ziyakhaleleka phezu kwakho. Kodwa nje bafethu, izinto ezinhle ziyalindwa. Inhlanhla yakho ayikho umuntu, kuwena uqobo lwakho. Ngoba phela sijahile thina sabantu, yabo, even kwamina iphuma leyo ngoma sijava, I think yaphuma at a time la umuntu othola ukuthi zaziningi izinto ezayiphithizela kwasekhanda, yabo, umuntu efuna lokhu nalokhu, efile ngathi ezinye izinto ayihlangani. Ayihlangani. Yabo, and uma uyizwa imessage enjalo, uzwa na ukuthi ayisho ukuthi angilindi, yabo. Angilindi. Ikwenza ngempela ukwazi ukuhlala phansi nawe ngempela uzithole and uhlezi uzoqhamuka nama solutions futhi once wa understand ukuthi kuze kumele ngilinde, because ngesinye isikhathi, yabo, thina when kwathina sasiqala ibhizinisi, sasitshe thina even next year zobe usuyimillionaire, yabo. Cabanga. Leyo nto into osukuyibhala, yabo, uthi yo, ngiqala Angikho ibhizinisi la nje, kulo uthi hayi, engangitshela ukuthi ngizoba yiyona, angikho kanti la. awazi ukuthi kusazophela o Mfethu. 5 years, o 6 years, ingaphela ngisho u10, yabo, kodwa kusho ukuthi isuka futhi kulento, Thank you, yabona, lento oyihambayo, ngoba phela indlela yakhe yakho ngesomthetho, yabo, indlela yakhe yakho. So manje ke kuyona kuma senenzile laphana ke emolweni uhlala isikhathi esingakanani khona? Emolweni ngihlale from 2014, 2013, 2014, 2015. 2015 I left because I was very busy with uMam Gcina Mhlophe, because I remember we were promoting reading and writing and we were all over the place endaweni zasemakhaya, so ngabona ukuthi imali isikhona, let me juggle everything together now, let me go back to endaweni eseduze for impilo, ukuthi ngathini, eyenza impilo ibe lula, which is South Beach. It was South Beach for me back then. So I had to go back to South Beach, then ngenze zonke ke lezi zinto, ngihlale phansi ukuthi okay, now there's Scelo Gowane, now there's Mam Gcina Mhlophe, now there's Jerry, Bab Jerry Powe, who's a co-founder of iWushwini Art Center, which is Wushwini Pen Center manje. So bonke labantu bakhona empilweni yami and bane role abayidlalayo, ngiyawabona amasenti manje. It happened ukuthi I went back to South Beach and my mom was like, "No, I sengithola umuzi, sesiyohlala eMount Moria manje." He he. Mount Moria le ngakomasho. KwesaDuncan. KwesaDuncan, basho njalo. Yabo, so manje ke sesibuyile ke manje ke sengibuyile ke manje, sengihlala eMount Moria ke manje. Silokishi futhi ke khona. And kumnandi ukuthi awuyazi iWushini yaseduze kwami futhi manje, ngoba ngithi Mtshebheni, ngithi Mzinyathi, hawu, sengiphumele eWushini. Hawu, uyazi uNkulunkulu yazi uyiplanile lento yakhe. Nikithi hawu, iB5 ila eduze, ula uSicelo Gowane eNewlands emva kwami, uyayibona leyo nto? Okay, mengithi awu, Mamgcina Mhlophe la eBluff, yabo. So like it's very easy now, labantu bonke aba important kumina sebeseduze kwami, sekukumina ukuthi how hard I want this, how much I want this and how much I'm going to work ukuthi ngiyithole zonke izinto ngiyifunayo yini, ukuthi ngiyi-maintain. So kwawukuthi ke ngihlale eMount Moria ke, then ke I got to be introduced to other things. So yeah, ngingasho ngithi. Ngithe mengisuke ewushwini, kwawukuthi manje sengiyafunda-ke manje ukuthi what it means to be an independent artist, yabo. So kwakunga-introduce-eka kuleyo nto-ke. Then ngiyacabanga ukuthi from then ngaqale nga-understanda-ke manje ibhizinisi, the music business, the acting business. Now I'm close to Playhouse, I'm close to Stable Theatre, I'm able to attend ama-auditions, yabo. So yeah, ngingasho ukuthi from ewushwini yavula ama-opportunities amaningi, because that's where I learned to do ama-live shows, to perform live, to perform for a big audience, I understand? Hey. Yeah, I was introduced to different directors, Rule Twintra, babu uBheki Mqadi, babu uBheki Mkhwani, bonke labantu ngiyasebenza nabo, ngiyadlula esandleni sabo. And abantu ababig laba Abantu futhi. ababig labo, Yabo. you know. Hey. Nje I was introduced to a lot of people iwushwini. I wish for KZN artist lawa asakhula abe able ukuthi adlule kuleza indawo, because asinazo imali. U-art and culture ilawo ma-departments, I mean ama-centers afaka kuwona imali ukuthi thina sikwazi ukuthola impilo engcono, ngoba sinayo imali yokuthi siye ko-DUT nako-Howard ukuthi sithole iphepha elizothi. But with ama-art centers, siyabonga uhulumeni ukuthi uyafaka amasenti ukuthi sikwazi ukuthi sihole, sisebenze, uyibone nawe imali noma ifika late. Siyafisa ukuthi ifike early. Ya, ukuthi avele uyazi phela ukuthi i-art vele njengafuthi futhi njengamanje sebefocus kakhulu entweni no health. Imali ukuthi makuthiwa kufika u-500 billion, abantu be-art badla ekugcineni. Ekugcineni. Kanti yazi thina Yabo. fanele ngabe kahle kahle asidle ekugcineni, because whether udokotela, nani nani, unesi, uthisha, noma ngabe uyini, uphila ngayo le art. I-art is everywhere. I-art, uthi uye emsebenzini, you've already experienced art. Usemotweni yakho uye emsebenzini, uyojova i-patience yakho esibhedlela, you listen to music, you listen to umsakazo. Without us, I mean, umhlaba ngabe umile. Ayi, futhi without Hey, music if vele umhlaba ngabe if uyini the vele. Prayer says, "Our Father who art in heaven," everything ephilayo emhlabeni art, you understand? So akufuneke ngabe thina sibekwa ngagcina, because we heal the world, yeah, we heal the people, we heal the children, yabo. Even up when there was this xenophobia thing, as storytellers we were the ones who were going to these places, ama-shelter, safike sizoxoxela iy'ngane iy'ngwanekwane, because that's how they heal, for the laughter, for the love, for sharing stories, understand? Like, each and every person can tell a story. It depends how you tell that story, but I promise you, even your story can heal another person. That's art alone. Hayi vele, i-art ngeke uzuyenzele ukuthi kwakhona. Phela i-TV, abantu izinto abangeke baze baphile ngazo, yabona? I-radio, i-TV, umusic. Ah, ngeke yini enye engabukho. Awu, Yabo, yini, abantu bangabhola, abantu bangabuyela emahlathini. Awu, abantu ngoba kade bayishonele. Yabo. Awucabanga udistressa kanjani? Umculo noma ngabe bakugabhile, dadewethu, umfowethu, uzovuka ingoma laphayana, ulalele, Ikhona ingoma ezokwenza uhile. Athi hamba plus ave hambisana kusijava umgabha manje umuntu. Akuthi usijava ukunika wonke ama-emotions, iyo nto emnandi ngosijava. Usijava uma ezokushayela i-heartbreak, ayokushayela i-heartbreak, uzwe nawe ukuthi eish. Yabo, uma ukuthi kukhona umuntu lokhunjayo, bathini ka relationship, bathi uyakuxhaphaza. Noma kuwumuntu okuxhaphazayo mase yakhipha usijava, we mina, we wena. Kanti uma futhi ekushayela i-love song futhi, awusijava uzokushayela futhi i-love song, yabona? Uzomqoma lo. Yabo. Iyona i-art vele, ubuciko baseNatal mina. Ubuciko bakhe Ingakho bethu. Ingakho ngike ngibone ukuthi hayi, la iNatal thina, hayi ngeke, ubuciko into yethu. Hhayi, Kahle into kahle, yabo, yethu, into yethu, mfethu, ngoba ngisho igoli, uma ngathiwa nje igoli sithi akadilike wonke umuntu waseNatal, Ah, igoli lo lingasala kahle igoli. kahle lingayona lento vele liyo, yabo, ngoba liyona ngathi, yabo. Nanokuthi phela ke lona liyasupporta ke ngampela ukuthi big up to ama-artist Joburg, akhona bahlangene, akwazi ukuthi props akhule, to that, yabo. So manje i-storytelling ke sona usiqale kanjani ke sona ke noma? Oh. Yeah, so lapha eWushwini there was a program for storytelling, because when you are doing like ilokhunja ama programs e art center, they bayawahlukanisa, they divide them. You find ukuthi for like first season you are focusing with script writing, then another season you are focusing mhlambe kuthiwa kuma percussions, yabo, where we connect the sound and the acting and everything. So kwafika iprogram la khona where we were doing storytelling, inganekwane nje. Day in, day out ushaya iy'nganekwane, not even knowing ukuthi this is a big career. And then Mam Gcina Mhlophe was invited for a workshop and she came, and when she came, oh, everybody was like, "Wow, oh, our superstar," and we were going crazy. Hey. Everybody wanted to take a picture. Hey. And I remember I was just waiting in that line for my part ukuthi nami ngishuthe, yabo. The program start, I mean, the workshop started and she came, she did the workshop, gave us some few tips, yabo. And then the next thing, she told a story, and that story was uJimmy. Yeah, it called, yeah, uJimmy. Just title uJimmy. uJimmy, yeah. And then waxoxa ke indaba kaJimmy. Mayixoxa indaba kaJimmy, aqede, athi uma eseqedile, mind you, sihleli lapha kwi-audience, sibaningi, khona o-Howard, khona o-DUT, khona, yabo, sibaningi. Athi nje igcwele indlu vele. Igcwele Athi. Indlu nje, mfethu, nathi sikhona lana. Hayi mfethu, acikoze umana, aqede ingwanekwane. Athi uma eqeda nje amane athi, "Benilalela?" "Hayi, hey, besilalele." Athi, "Okade lalela keze la, ephinde axoxe le nganekwane ade ngixoxa." Hayi bo, hayi bo, manje ugogo uthini? Kanti manje bese kunje, ngoba phela how can you tell a story uma Mgcina Mhlophe kade sisho Eish. right after her? Eish, Hayi, ey, ngeke, khonto eyenzakalayo la. Okay, ayikuthi cwaka. Hey, me being this opportunist that I am, ngithi ngeke, umngani wami lade ngikutshela ngayo siyawathi sohamba ngeenyawo sewushwini. Uyangibuka ukuthi ngithi nami asi ayi, samane sasukuma ngayo, kwathiwa hey, bebuka ukuthi hey, lezi zaqunga. Eyi, mesifika phambili athi, "Ya, ladies first." Athi, "Qala ntombazane." Ayi, ngiqale ngitshumuze, ngitshumuze, ngitshumuze. Athi, "Ya, ima lapho." I-audience iphelile, iyahleka. Ngazi noma ngihleka ukuthi ngiyabheda noma ngihleka ukuthi ngiyayishaya le nto. Hayi, uyabhuquza, uyahleka. Kuyiwe kumngani wami, hayi, naye ikhomikha-ke le, ibambe inkundla, ligudle naye, ligudle naye, likhuphuke. Eyi, akhuphuke ngempela, ngithi, "Eyi, wakhuphuka." Athi, "Ma yema, qhubeka wena." Hayi so and then the story ended. Emva kwalokho kwafika nabanye who just, yabo, shoot sanika abantu that thing. Umfutho vele, babona ukuthi engenziwa lento. Nami ngifuna ukwenza, nami ngifuna ukwenza. Hayi, benzeke, kuqale isitori kanjalo kanjalo. Sesiqediwe, okay, fine, qedwe, kunconyeke, asincome, hayi, kuhlekwe, kube mnandi, phele i-workshop, only to find ukuthi that day was a beginning of greater things ezayisazokwenzeka empilweni yami, njengoba ungibona ngihleli la namhlanje. I blessed that day ngisukuma, because should I had stayed, ngahlala phansi, ngalindela omunye umuntu ukuthi athathe that opportunity. opportunity, Eish, eish. mhlawumbe ngaba ngikho la. So after ilokhunja yonke into eyayenzeka, umana goes to ubab Jerry, athi, "Bab Jerry, ngicela leya ntombazane lo ushoti lo kade lapha phambili nomfana loyana wamagigugana nomehlwana, ngifuna ukuthi beze la, sixoxeni." Ayi, nangampela mesibizwa, sibizwa ubab Jerry, "Hlobisile noSiyabonga, umana kune program ayenzayo, ufuna ukuthi nibe part of yona, kodwa kuzokumele niye kuma auditions kuqala." And that company ayifuna ukuthi sihlangane nayo kwaku Africa Ignite. Was promoting reading and writing through storytelling. So sasalokhu nje ke savuma, sabonga. Hayi, nangempela ke sitshela ukuthi usuku le audition, ngikutshelile ke le audition. So fast forward, athi umana, "Ngaphandle kwale nkampani engenhlanganise nayo, nginenkampani yami nayo kuthiwa Igcina Amasiko. There's a project engiyenzayo ekuthiwa uNozincwadi, so ngiyafisa ukuthi nibe part of yona, noma nibhizi ngala, kodwa nibuye nizongisiza ngala." Ayi, nangampela futhi sihamba isikhathi, nangampela siyafika laphayana, uma uyasi-introduce lapha kwi-event yakhe yokuqala engayikona, yayiseDayikhona. Ngiyayibona iDayikhona. Ya, safika lapha, hayibo, khona iy'ngane zesikole, nani nani. Shuthi lento akade ngiyenza lapha e-art center iyona le engizoyenza lana. Hayi bona, ngempela isiney'dedelane, ngingena amaciko, ama-storytellers, no musicians lana, no actors, ntontoni, theatre performance. Sizoshaya iy'nganekwane la, qala iy'nganekwane zesizadedelana. Eyi, ngingene, yo, people were so amazed. I was like, So really I am a storyteller, because uma lokhu engitshela ukuthi wena you are a storyteller, wena the way you tell stories, hayi, my daughter, you are going somewhere. Hey, from then until now I never stopped telling stories. I never stopped changing impilo zey'ngane. I never stopped wishing to see ingane carry more books than carrying more phones. I never stopped wishing seeing iy'ngane singing amaculo akudala rather than just amapiano kuphela. Ngisho ukuthi ngithi ngilwa namapiyano, but engathi singayikhumbula Ya, khona, ngoba phela akusiwo amapiano kuphela. Nawo amapiano inkinga nanama-vocals amapiano. Ayi, ama-vocals amapiano. Because the important part of storytelling, it's not just about telling stories, iy'nganekwane. It's about giving i-motivation to iy'ngane ukuthi at the end of the story, noma ngabe kukhona lawo mathize thize, but i-good ending ikhona, because iy'ngane zikhumbula izwe uma uxoxa inganekwane. Mhlawumpe uy'tshela ngokuthemba umuntu, ukuthi umuntu ungamthembi, and then uzoxoxa inganekwane ukuthi isilwane esithile sathemba ibhubesi, kanti ibhubesi lalizomudla ekugcineni. Uzokhumbula leyo nto if uzoletha i-motivation ekanjalo kuyona, because i-storytelling futhi it's all about ukugcina amasiko ethu, where we come from, understand? So telling story, when you tell your story, it's easy to remember where you come from. So if we keep telling iy'ngane to remember ukuthi ubani, kuba easy ukuthi iy'ngane zi-understand ukuthi indlela yokuphila ile. Ile. Hayi, ngoba khona kuyasiza kunokuthi ulokhu ufuna ukuyitshela direct, 'cause phela sigcina sesifuna kanjalo thina, gcina sesiyiforce izinto ey'nganeni. True. Kanti into uma uyisho straight, ya, ngeke baze bayizwe vele Ngeke abantu. bayizwe vele. Izongena ngapha nje, iphume ngale, futhi abone ukuthi uyamcontrola-ke nje, vele athi, "Hayi, ngiyacontrola," ngisho ukucontrola. Because storytelling is also about historical stories, because ihlukene kaningi. Khona fairy tales, customized stories ila khona uzokhuluma ngohlobisile ukuthi uhlobisile, hayi, kwakukhona intokazi ekuthiwa uqhawe lentombi, kuthiwa hey, wayisuka lapha emolweni, uyabo, lapho it's customized, wena osenzile ngale ndlela ofisa ngayo, but you are telling true events, you understand, but you spice it up ngendlela yakho. But historical stories, it's where we are telling umlando, like umkhulu Shaka, umkhulu ugogo Nandi, umkhulu Bambatha, bonke labo bantu, those are ilezo indaba engafanele sizilahle njengama storytellers. Ku-important ukuthi siyidlulise lezo yitori ey'nganeni zingayikhohlwa, mese kuba khona iy'tori ke zokujabula, zokuhleka, zi-different. So they play a huge part ey'mpilweni zey'ngane, especially in our black communities. Ngoba manje uyabona nangendlela uTikTok one-influence ngayo when it comes to abantu abaxoxa iy'tori, yabo nje, abantu who are storytellers ku-TikTok, hayi, most yabe iya-trend. Iya-trend. Yabo, umuntu nje khona nje umuntu, futhi sesidiscover ngisho amathalente ade singawazi ukuthi kahle kahle akhona, Singawazi. 'Cause uthi uyamfica umuntu, uthi ulalela i-content yakhe, uze uthi, "Hey, lo muntu wazoyixoxa kahle le nto." Uzoyixoxa. Yabo, base kube khona nabanye-ke khona engisaye ngamlalela nje, yazi kuthiwa umali eningi oxoxa. Hey, umali eningi, asithembe ukuthi imali yakhona. Hey, yabona lwana, hey, nje la sexoxa, usechaza iy'bongo laphana, ngaze chaza ukuthi uNdlovu wayisho ukuthi indlovu yayisegatsheni. Iyona into emnandi ke, hayi, ngimlandele-ke loyo, hayi, ngiyamthanda Hayi, loyo. yabona, usechaza iy'bongo zabantu, kodwa manje uyichaza ngale ndlela yakhe, yabona nje, yena usichaza straight nje, akabisasibeka nanokuthi njengoba kusuke kubekwa kanje sekuchaza ukuthi kodwa manje imnandi le nto, iyahlekisa futhi, Omunye yabo. Udadewethu ke wakhuluma naye waku-TikTok, siyamlandela naku-Facebook, ayikhuluma lento ukuthi yabo, storytelling again futhi, ulimi lakho, ulimi lebele lubalulekile. As storytellers, iyona ngqikithi yethu esifunayo ukuthi Ngisho cash nje, buka ucash naye, ucash mina ngizongena kini, ngithi uma ngingena kini ngifike ngibambe i-drumstick lapha. Ngoba Lumka, uzoshiyelwa ugogo wakho amafa, kuthiwa ahambe endaweni yokuthi ugogo wakho akushiyela iland ewuntontoni, uma wakho akakufundisanga ulimi lebele, wena, "Hey, my name is Lumka, hey," so like ufika kogogo usumdala manje, sekuthiwa thatha ke iland ke, ubone ukuthi wenzani ngeland. Mhlawumbe lapha eNkandla, uyafika lapha eNkandla, awusazi isiZulu wena nje, ukwitiza English kuphela. Hhayi ulimi lwakho, ufike ogogo nomkhulu abangazi lutho, balindele ukwazi ukuthi njengoba ufikile uNdlovu, ngenza example, njengoba ufikile uNdlovu, hey, kuthiwa kuze uNdlovu kwakuyilendi yakhe lana, shuthi awuyingane zethu izothola imisebenzi, bathembele kuwena ngithi. Ucabanga ukuthi abantu bazokuthemba ogogo uma usufika lapha eNkandla uthi, "So hey, hello everybody, my name is Lumka and I'm bazokubuka." Plus ngeke bazokuziba Imagine- manje nje. Ucabanga umnotho wakini, abantu baze ungaze udayisele omunye umuntu, ngoba manje you don't, people do emakhaya abantu baqale kufanele bakuzwe la ukuthi uthini ukuze bakholele. So uyabona ukuthi ibaluleka kanjani lento le. You And iyayivula nane-imagination lento, yabona, isikhathi uzwa i-story, because iyona futhi into engiyithandayo mina ukuthi ngisizwe i-story other than ukuthi ngisibuke, because manje uma usibuka uthola ukuthi there's no room for imagination, yabo, you can see yonke into Yonke vele. into. Kanti uma usilalele uyakwazi na ukuthi umqondo wakho ukusabalala ukuye kwezinye iy'ndawo. It's more like uya-exercise even nanemasela lomqondo, yabo. Ingakho ney'tori asiy'thanda ngako, iy'tori zako ezayidlala oKhozini, bese sikhule nje siyilalela They play a kakhulu. big part, yes. Siyilalela cause manje imagination yethu, yabo, ngisho into okuthiwa ufike ngemoto kanokusho, uyabo, Uyabona. uzocabanga na, yabo, ngoba phela unokusho yonke into enhle vele kuthiwe eyakhe vele Uyabo? unokusho. So ngalesi khathi uxoxa ingwanekwane, angithi uyayifundisa ingane ukuthi leyo nto, imagine now it plays a big part imiseseklasini. Now sekufundiswani? Mhlambe manje sekufundisa i-English, mhlambe kuzothiwa noma isiZulu noma i-maths. Uyabona lento uma ekhuluma ngayo, noma sithi nje i-business studies, bekuthiwa okay, namhlanje sikhuluma about environment, uyabona u-DSW, mhlawumbe kuzothiwa hayi, lo private company ke lo, yabo. Ngalesi khathi ke usu-imagine, oh, DSW, shuthi laba bakwile department. Uyabona ke lapha ekusuke kuwukuthi ekukhulunywa nge-grant ntontoni, usuyayibona i-grant, oh, ngobani ivele ingane isijwayele ukulalela iy'ngwanekwane, ujwayele ukuxukuza umqondo, ucreate into uyithunge emqondweni iziphelele. So iya, it plays a big part futhi naseklasini. Ayi, ngoba phela sibalulekile and ngathi asigqugquzelwa kakhulu uma usibheka esikhathini samanje, ayasasigqugquzela amafilimu. Iy'ngane uthothi nabazali sebegcisha ama-movie kakhulu. La ma-movie enza ukuthi uthothi ziyadlwebeleka kakhulu, ngoba phela uzobona lapho Steven Seagal bayadubula lapha. Hayibo. Yona nto nje Futhi efanele siyiyeke lento lokho esibukisa ingane o-Spider-Man Awu, hayi, njalo. ngoDisemba siyithengela ibhamu nje, ngoDisemba nje la eThekwini sekuzothengwa ibhamu, ingane emakhaya isiyakala vele. Uyakhula lo muntu yonke una-14 indawo. Lo muntu vele usiyakwazi ukuthi sibanjwa kanje vele. Engabe uthenga ibhuku nje. Eyi, ngoba phela into yazi ukuthi yenye into, ngisho ngathi uyaliphatha ithoyizi, umuntu okwazi ukudubula ngethoyizi uyakwazi ukudubula nesangampela. Uya-imagine Awukho yabona 14 akasasifuni lesamanzi, usefuna lesi esikhipha kumlilo manje. And ingakho ngathi ne-crime nje, because phela uyabona ukuthi izwe lethu ukuthi li-under attack ngesomthetho uma sizobheka, ngenxa yakho lokho ukuthi kukhona izinto esiyikhohlayo ngemumva ngesomthetho esingafuni ukuthi size nazo ngaphambili, ngoba kulo mhlaba I think mina singanavigate kangcono uma ngathiwa sakhona ama-element ezinto zakudala, yabo, ngoba phela kudala yila besifunda ubuthina ngesomthetho, uyabona. Nathi besinabo abantu, even ngisho emakhaya abanye sesibona manje uthi, "Oh, lo muntu uyi-storyteller lo muntu," yabo. Bebekhona abantu nje sithanda ukuvakasha nje khona, sicocelwe nje, uthothi uxoxa iy'tori kuyoze kushone ilanga, yabo. Kushone ilanga. Siku-enjoya futhi lokho, yabona, and kwasikhulisa futhi kwathini, yabo. Kodwa manje ayi, esikhathini samanje ayangiboni ukuthi into engathi isabhizi kakhulu leyo. Ya, isekho busy kakhulu, kodwa kancane kancane ngiyabona maningi ama-storytellers aphumayo asebona ukuthi kahle kahle senzani, yini purpose yethu la emhlabeni as storytellers, because it's very important ukuthi singayikhohlwa i-purpose yethu ukuthi sizeleni la. Namaciko, angathi amaciko ayayikhohlwa i-purpose yawo, ukuthi yini eze yenza ukuthi ube ucikoza, because we say but they are called celebrities. So since they are called celebrities, we celebrate them. So lokho, knowing that you are being celebrated, use it wisely. Angisho ukuthini, kodwa angicabanga ukuthi lento ukuthi sipromota ama-drugs, sex, what, appeal, wara wara, akukho sharp because Silahlekisa labantu abakholelwa kuthina, labantu abacelebratayo, and mostly we are celebrated by the kids and lezi iy'ngane lezi, ngoba abantu abadala, they are stressed out, guys. Abazali bethu are stressed out, bafuna ukuthi bekukudla epletini. The generation iyona le ekuyiyona enendaba nokuthi ama-celebrate enzani. So lento yama-celebrate ukuthi athathe i-platform enhle kangaka, umuntu ayishintshe, apromote into ebhedayo, eyi bafethu, sathane kumele. Cha, ngani imali nje, imali phela manje agenda ngani agenda. Bangangibulali. Hayi, agenda vele uma uyibheka i-agenda ilapho, cause uma ubheka silandela vele i-American lifestyle uma ubheka, ngoba isomthetho lento into yase-America, yabo. I-America vele, even ngisho ama-movies abo uyababona vele ukuthi ibona abantu abapromotha kakhulu i-America vele. I-sex kubona iyadayisa, uyabo, vele kwakhona ukwenza izinto ey'phuma eceleni vele, being demonic and stuff, kubona I-fashion. kuyabasebenzela, uyabona. Umuntu uyamazi ukuthi uma esedumile vele izinto, amasayini azobe wamisa yonke into vele uzobenza kanjalo, and manje iyafika nakuthina, uyabo. Adopta into engayona yakho. Ubona mfethu, amaciko amaningi uthola ukuthi umuntu, hawu, besimvuma simvuma kupupu, hawu, akasekho. Uyi, washonaphi usibani bani? Ile nto yoku-adopta izinto letathi le ndaba esiqale ngayiqalela ukuthi not knowing who you are, where you come from, what is your purpose, hawu, izolahleka. And awukwazi vele ukupromote into ebhedayo uqede nawe ingakubulala, because yonke into that you promoting ngesomthetho iqala kuwena. Iqala kuwena. Yabo, yonke into before isidle thina, idla wena Idla kuqala, wena wena. mnini osinikeza yona, because wena you are living through it wena every day. Iyayizwa Ngisho leyo. ngisho ulele usuke ucabanga uzoyenza ngakusasa, thina soye singayicabangi, thina soye sicabangele okunye. Okunye. Ingakho wabona ngathi nanama creatives ethu eyaseyashesha nanokuhamba emhlabeni, uyabona, indlela esekujwayeleke ngayo ukuthi uze umuntu ekuthiwa i-celebrity sekuthiwa ushayiswe imoto, nangu laphana ugingqike nemoto. Akasanaso nesikhathi sokuya esontweni. Bonke ogogo bethu bafethu, majority of our grandmothers basikhulise ngokuthi basikhulise ngenkonzo nomkhuleko. Sesinemkhuleko yethu thina esingayazi eyenziwa amaciko, imikhuleko esheshayo yokuthi into yakho isheshiye phambili, lento esilimazayo bafethu, because into okhule ngayo once wayilahla i-connection you with your spiritual, with your ama-guides akho, abadala bakho abalindele okukhulu kuwena. Uma usulahla leyo zomfundiso zabo, usuthatha ezinye iy'mfundiso, obviously usuyilahlile iy'ngelosi zakho. Ubani ozokulekelela lapha phambili? Ngoba mhlawumpe uzolekelela umuntu ovele u-adopt into yomuntu, kanti vele yena kubo bakhonze ey'thixweni, bakhonze ngale ndlela izomsebenzela until aze angene egodini. Wena uzohamba uqale phansi, umuntu sekuthiwa, hawu, usefake iy'phandla, simbonile usefaka izinto zomngoma, kanti hayi ukuthi ubelahlekile. Angithi sigcine sibahleba, kanti umuntu usela vele kufanele ngabe uqale khona, yayizwa leyo nto, so Into ebekumele ayi-understande vele, anavigate the impilo nje beginning. kuyona vele, angazi alokhu eyofuna ngaphandle, because izinto sizifuna ngaphandle. And uma uzoyibheka futhi leyo nto, I feel like engazuthi enye yama-causes kakhulu e-depression ne-anxiety, yabona. True. Njengoba ubona ukuthi nje kwakhona amaciko usethi umuntu simazi ukuthi unalo ngisho imiliyoni, kodwa athi hayi, udepressed, uyabona. Uthi ngidepressed, Yabo. udepressed. Thina lapha thina esingenayo nje naleyo mali, kodwa awusizwa sikhala, uyabona ukuthi hayi hayi, and bayazibulala futhi khona abantu benayo imali, uyabo. Bayibulala. So ke wena uma uzithola mhlawumbe kuleso simo ke sikanjalo, uye uzikhiphe kanjani kusona? Mina baningi abantu esengihlangane nabo mfethu asebengitshele ngey'nto ey'ningi ekufanele ngizenze ukuze ngiphumelele. Lucky enough mina nginabantu abadala vele. Nginabantu abadala, nginethongo. So izinto ey'ningi mina engizenzayo ngiyayiphupha before ngizenze. And abantu engihlangana nabo nezipho engiyitholayo ngiyayikhonjiswa, ne-direction ngiyithola through my dreams, nokuboniswa kwami abantu abadala uma befika kumina bekhuluma. So izinto ey'kanjalo ayikaze zangikhubaza. Ayikaze zangikhubaza ngoba angikaze ngilahlekelwe imvelaphi yami mina. Bengithi mina izinto uma sezingixaka ngibuyele kugogo ngekhaya, ngifike ngihlale ekhaya, ngidistresse, ngikhuleke, ngibeke amakhandlela phansi, ngikhuleke, ngibeke ishumi, ngicele. Yayizwa leyo nto. Yabo, abantu abaningi balindele ukuthi njengoba sisabantu nje, angikhathali noma ngabe yini, uma kuwukuthi ekhaya nikholelwa ey'ntweni zabantu abadala. Bahluleka ungathini? Bahluleka ukulalela. Bahluleka ukulalela because. Wena uma uzothi, "Eyi, noma ngabe kuthiwa lo kuseceleni kwami, nawe unento ekhalelekayo mhlawumbe ecishe ifane neyami," ngizobuka uyakho wena uthi, "Hawu, kuthiwa nje enza into ewukuthi wenza, hawu, seku-right." Hayi, Sufuna nawe ukwenza. Usufuna nawe ukwenza ngale ndlela, kanti Hey. ukwazi ukuthi ezami izinto, njengoba kuthiwa zizolethwa, wena hlala kule ndlela le wena obekelwe yona. Mina, there were so many times where I was told ukuthi, "Ayibo, fanele wenze igobongo hlobisile." Ngithi, "Hawe ma, igobongo?" Eyi. Hayi, kusho ukuthi Ube wena futhi ungazizwe ngazuthi kumele wenze leyo nto. Oyi, ngiyazizwa-ke. Ngivaleka amadlebe. Khona nje la khona ikhaleleka ngampela, kwavaleka udlebe lokuqala, kuthe kusuka lapho zavaleka zombili. Uyacabanga, mind you, ngisebenza ngendlebe mina e-stage. Eish. Ngabuka ukuthi, hayibo, kodwa Nkulunkulu wami, ngabe ngivelelwe yini? Ngayenza and ngangitshela ukuthi njengoba ngenza lo ayizomanje kuzoba right. Hayibo, hayi, kwaqala phansi, but ushintsho ngangilubona because kwakubalulekile. Even umuntu owayengisizwe ngitshela ukuthi ihlobisile, bheka ushintsho kuqala ukuthi lukhona yini, kukhona okushintshile. Ngeke kushintshe kanye kanye. UNkulunkulu izipho zethu akayidedeli ngesikhathi esisodwa. Kwesinye isikhathi kuke kuthiwa you take one step and God take 10 steps for you. So nedlozi lenze njalo, lifuna ukubona ukulalela kwakho ukuze lenze izinto zalo. So mina angikaze, mfethu, ngibe nenkinga ukuthi ngilahlekile. Ngikhumbula kahle ukuthi ngike ngagqoka ngisho u-26, nginciphiswe ile ndlela yami ekufanele ngiyihambe. Hhayi ukuthi ibuhlungu, inciphisa ngoba fanele ngiphume endleleni engiyijwayele, ngizongena kule ndlela. Therefore baningi abantu engizobazila, ngizozila abangani, ngizozila i-boyfriend, ngizozila konke, ngoba fanele ngigoye. La ngihlale ngigoyile ukuze lezi zinto zami zenzeke. It took a long time for other people who were next to me to understand, but for me, I understood it. I understood everything from get go. Like, everything was just like, ngazuthi kwakhona ama-lights njalo uma ngenza into, kukhona ama-lights anginike alert ukuthi you are going through the right path. So mina, for me, it's never been hard. Ngeke ngiqamba amanga, it's never been hard. It's been hard for abanye abantu obangakaze babe ne-patience kumina ngalolu bizo lami, because they would expect me to do things and uthole ukuthi angikho lapho, nginendlela ekusafanele ngiyithathe. Therefore ama-opportunities abengiluza. Iyona-ke into ekade ibuhlungu, ukuthi ama-opportunities mina kade ngitshela ukuthi awami abengiluza, not knowing ukuthi uNkulunkulu, njengoba nedlozi befuna ngenzile, nginawami ama-opportunities. Ah, ngoba phela yonke into iyafika vele ngesikhathi sayo, ngesomthetho. Iyayizwa Ayikho leyo nto. ayikho into yakho eyogcina ikuphuthile, uyabo. Hayi, no. Sonke uma sihamba la emhlabeni, sihamba sonke, into yethu ifikile kuthina uma kade nje kweyethu, nanoku-understanda vele ukuthi uma ngathiwa amaphupho ethu afezeka same time, uma ngathiwa nje njengamanje uthi uma uthi ufuna lokhu nalokhu nalokhu, vele kwenzeke konke same time, ngesomthetho izokubulala leyo nto. Yabo, kwi-reality nje ilapho, too much of it, even too much of a good everything. thing, yabo. Too much of a Khona good thing ku-dangerous. nje, hayi, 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 no. Kuyakudinga vele ukuthi ubambe ama-step, because ngalesi sikhathi ubamba ama-step, ila uthola ukuthi kwawena uyabona ukuthi okay, lana nginavigate kanje, yabo. Ingakho ubona izinto ezenzeka kubantu abathola o-rough, abantu abawina o-lotto, ukuthi isheshe iphele. Iyashesha, yabo, into Hayi. Kunalokho imshiya imali e-worse, ekwi-worse situation than le mfethu, situation akade ekade kuyona before. kuyona. Yabo, and into leyo that we don't talk about much, yabo, thina as abantu, yiyo lento okufuna ukundiza, yabo, yokufuna ukuthi uthi uyiforce, ithi into ingakafiki, wena ufuna ukuthi Uyiforce. ifike, ngoba yonke into ifika ngesikhathi sayo ngesomthetho, yabo. So ke manje, back to your music career ke manje ke, njengamanje mhlambe imuphi umsebenzi wakho that is out there or latest? Okay, my latest project, ngisebenze no Costa Dollar no Justin Case engomeni yami ethi Inhliziyo esandukuphuma. It's an Afro pop song. So iphume laphayana ngo October, I think mid October if I'm not mistaken. So iyona engiyiphushayo. Isaseyintsha. Isaseyintsha sha, ayimnandi, ayimnandi. Ya, ikho iyona Abantu abayilalele vele, Hhayi, abayilalele. Ngiyacela futhi ngiyabonga ngesupport laba abayilalelayo. Ngine EP na engisebenza phezu kwayo, sino Duncan laphayana kwenye ingoma ethi Umakhelwane, sino Justin Case kuma vocals. Kukhona lapha iSoulfire Town from Johannesburg. Thank you so much for supporting me, guys. Mase kuba Pop Easy, thank you Razo Goodman. Kuno Pop Easy laphayana, ukhona kwi sound kunengoma esenzile ku EP yami. Ngikhona lapha kwi album ka Duncan, kunengoma engizenzile ezi-few naye. Iphila incwadi yezono. Incwadi yezono, yes. But laphayana ngimningi ngokwe storytelling. Yeah, hey, just guys, wait for a mess yodwa kuyona. It's not even massive, it's mess, yeah. So it's big. Uqhamuke nje nento yakho uDuncan, uyamazi uhlezi nama surprises. Ngangilindele ukuthi njengoba ngithatha nje sestudio, hey, ngiyocula, hayi, ngijabule ngokuthi, hey, ngiyocula, hayi, mengifika lapha e-studio, how I was going to do something so different, but it was so exciting and abantu bazoyithanda. Ngisebenze noSicelo Gowane lapha kwi-EP album yami. Khona ingoma esiyenzile ethi Ingqondo Yami, imnandi kakhulu. Ey, akhona nje amaciki impela ama projects engikwenzayo, bakhona nozakwethu engizoba kuma projects abo abasawafakile esisazosebenza phezulu kwakuwona lo nyaka. So ngingasho nje ukuthi ya, kuningi okuseza okuhle ngomusic abangakulindela kuqala unyaka. Ayi, yabo, kuyasiza ukuthi u-versatile, wenza izinto ey'ningi. Ngenza yonke into. Khona nabe-hip hop abafikile khona, amapiano. Ngiyakhumbula lapha kade ngikhuluma nosisi wethu lo engimficela ekhaya uzakwini, ngiyamtshela ngithi, hey, yazi, khona amaciko a-right impela, amahle, ukuthi athi umuntu uma efuna i-feature abesenda imali, abesenda imali. Ukuze ivoice izophuma kahle. Izophuma kamnandi, nami ngigcwele amagwinya esitudio, ngidlile, hawu bakithi. Ayiwa, vele phela kunjalo vele, futhi Kunjalo. nama-royalties eze futhi, kungabi ukuthi Kungabi. umuntu uma esesenda imali akasakuniki lutho uma eseyorejista umusic, funeka Oh, nakhona futhi. Ama-royalties ngiyawafuna, ama-royalty. Ngoba ngike ngakubona laphana nje ingoma yakho iphostiwe, uphostiwe umama la, uMpume Emthombeni. Yena Ah, uhlangana uMpume kanjani Emthombeni. naye? Ah, uMpume, Mpume, Nkosi yami, uMpumena. Bengikwenye project ekuthiwa i-Art in Schools, la khona sifundisa i-practical part ye-drama subject lapha ey'koleni. So uMpume ube umuntu o-invitwayo laphayana ukuthi azosifundisa. Uyabo, ubesifundisa for ubesitrainer for ukuthi singene kule project mise sifike ey'nganeni sesimkantshubovu. So uMpume bengithola ukuthi sesiyaxoxela laphayana, uthola ukuthi hhayi, siyaxoxela kuhleli. Kwawukuthi mina ngumuntu fethu oyikhululekile kakhulu, abantu bangazi ngiyabathanda abantu, ngikhululekile. UMpume kwawukuthi naye uwumuntu naye okhululekile, ohumble, obathandayo abantu and obathandayo abantu abayimisele. Mina-ke bengumuntu oyimisele kakhulu, kancane kancane ngihlupha abangani bami, hayi, ngiyacula, ngicela nifike kwi-show yami, izobe ikhona lapha eNanda Dam, wozani. So uMpume uyakuthanda ukusaphotha ama-artist. Hawu, uMpume belokhu efika ezongisapotha, hayi bo, sagcina sezwana nje noMpume, naye menza into yakhe, nami ngiyafika ngizosapotha. Sagcina sesifike ekutheni, hayi bo, ugogo wami uMamkhize, ngithi hayi, shuthi umzukulu wami, ngangihlezi ngimbiza ngomzukulu, sazwana kanjalo, kuwumzukulu wami nje till today, sazwana noMpume, bengisupporta throughout i-career yami. Ngimthanda kakhulu, baningi abasizile, so nje ngiyabonga kakhulu ukuthi wafika empilweni yami, because uyena umuntu okade engitrainer even eceleni nje. Sesayiqeda le project, into eyamanje nje engikhuluma ngayo, because khona enye i-project kade kufanele ngiyenze lapha nobaba Edmund Mhlongo e-K-Cap. So uMpume was training me ukuthi ngithi mengifika laphana sengi-prepared. So ziningi, not only ukuthi she's just a friend, she's my business partner, yeah. So we best friends, yeah, she's my best friend. Everybody knows, everywhere we go, Timon and Pumbaa. Hayi, into enhle phela leyo, ngoba phela ukuhlangana kwamaciko, mfethu, kwenza ukuthi lentozana umsebenzi kahle kahle ukhule mawala, cause hlezi ku right imiqondo uma eminingi entweni, yabo, uma sokhuluma nje iqiniso, ngalesikhathi imiqondo iminingi eparticipate-ayo yenza ukuthi naleyo nto eyenziwayo, yabo, isheshe nje Isheshise. ikhule mawala. Yeah. So manje i-company ke leyo, ngoba ngiyakhumbula ukuthi sikhuluma ekuqaleni uke wamention indaba ukuthi une company and siyathanda ukupromote into enamabhizinisi Ah, ke nje thank you vele so kakhulu much. la. Hayi bo. So manje ngifuna ukwazi yona yenzani yona? When I met Mamgcina Mhlophe, she was like, when you want everybody to take you seriously in the art business, you need to register your company. What company would you like to register? So Wena kucabange lokho. And I sat down, I was like, yes, I would love to have a music, I mean, a recording label, but not now. Into engifisa ukuba mkantshubovu kuyona is promoting reading and writing through theatre, stories, through music, through storytelling. So I was like, you know what, I think kuhle ukuthi ngobuciko bami ngisize ingane rather than ukuthi ngisize mina. So sino siyabonga ke, because we were under uma, we're like, why would I open inkampani yami ngedwa, nawe uyivule wedwa, instead of just, because vele hlezi inkampani yethu iyaqala ukuvuthwa singakayiregister. Konke lesihamba khona, we're doing i-duets for storytelling, we're rehearsing together, we are promoting our work, our craft. So we're like, yazi ukuthi let's register our company. So we sat down, we were like, Ikhaya Lamaciko. So that's how Ikhaya Lamaciko was born. It was with help of uMamgcina Mhlophe noBabulinda Mbonambi okamasipala lapho kasize asize intsha nje ngokuthi amabhizinisi akhule. So yaqala kanjalo ke, yaqala njalo ke Ikhaya Lamaciko. We work under uMamgcina Mhlophe in terms of ukusebenza, but siyasebenza nathi sonke sodwa futhi eceleni ukuthi sipromotele into yethu, yeah. Ngoba phela yenza vele impilo ibe lula vele ukusebenza ngamakhampani, especially makanje, because ugcina usuchatheleka uma uzoza as an individual, yabo. Ikhampani inama-benefit amaningi kakhulu than Kakhulu. i-individual ngesomthetho, i-reality nje ekhona le. True, that's Yabo, i-reality ekhona. So ke manje ke wena ke, mhlambe ungathi yini South African dream? Because ngiyathanda ukubuza ama-guest la ukuthi kahle kahle in this lifetime lesesiphila njengamanje, what can we say is the South African dream? Because sesiwabonile amanye akholapsile, yabo. Ish, yazi nkosi yami. Mina ngingasho ukuthi i-South African dream. Yazi isifiso sami ukuthi kube abantu sikhumbule abantwana abancane. What can we do for intsha encane, odado kakhulu, our future leaders, ukuthi yini esingayitshala kubona ngaphandle kokuthi sitshale i-social media ey'nganeni, yabo? Mhlampe can we go back to the drawing board ukuthi sithi mhlampe njengoba thina siba ngaka kulekha kakhulu, sibona amaphara amaningi nani nani. Eish. Mhlampe Eyi, futhi konakele, konakele. Konakele. Ake sinike ama programs iy'ngane ke manje, young ones, ukuthi asingathi asinikeni intsha laba sebekhulile, kwayibona laba sebekhulile ngathi kuyalekha, kuyabheda, engathi kuthiwa ligotshwa lisemanzi, yabo. So ngiyafisa ukuthi sike i-focus yethu, ngoba ngathi ayikho ey'nganeni kakhulu. Thina silindele ukuthi ingane aye esikoleni, ifunde, iqede, isiqedile, yabo, but siyakhohlwa ukuthi maybe fanele, yabo nje, eChina siyayibona, eChina ukuthi kwenzakalani, iy'ngane zakha iy'moto nje. Zincane, oh, yeah. Ngathini, i-dream yethu, mina ngifisa ukuthi kube yiy'ngane odado. Asike sikhohlwe ilaba sebekhulile, asikhohlwe i-high school, ake sifocuse. Ya, sike sikhohle ilaba othothi vele umuntu useyoma vele, yabo. Laba bazovutha. Ayike. Hayi ke, Shoprite ikusale. Ngeke usakugoba vele uma sekunjalo, sekuthi akuqhutshekwe vele lapho. Kwali kodwa ngampela kufocasiwe, ngoba phela iy'ngane vele ayi, futhi thina iy'ngane kahle kahle ngisho emakhathini esikhula kuwona, iy'ngane sazi ukuthi ayinazwi. Ngesomthetho uma uzobheka, sazi nje thina ukuthi iy'ngane ayinazwi. Uvuka ngelinye ilanga sekuthiwa usunezwi-ke manje. Usunezwi manje. Futhi ungatshelwanga nakhona, because ayikho nane-structure sokuthi Hhayi, unezwi. Uqala. Bese ufuna ukuthi umuntu omdala ingane imdefend. Angithi bayazi ukuthi ingane izokhuluma lento oyitshele yona ukuthi ayisho. Lento e-wrong kuyiyona ekusafanele ilungiswe, ngoba ithina esibulale ey'ngane zethu ngemlomo yethu. Kodwa kwekuthiwa kwenyiwe ngomlomo akulungiswe ngomlomo. Kodwa ngicabanga ukuthi iphupho le-South Africa kahle kahle lomzansi iphupho ley'ngane. Asike sivundulule iphupho ley'ngane, asikhohlwe iphupho lethu. Sicele ukuthi sivundulule iy'ngane zibe nezwi manje. Ngoba vele whether uyathanda uthanda, iy'ngane sezinezwi. Ingane iyakuphendula manje ithi, no, I'm not gonna do that. Ikutshele ngolimi lasesikoleni, ubone ukuthi ha, uphelele nawe unama test umane uhamba. Kwathina seshawa amahloni uma simphendula phambi kwethu, so sesibheka lena sabantu, ngoba phela manje ngasetekisini awunqeni ukuthi uyafika ingane siphendula umzali ngenye indlela, uzothi, "Eyi, le ndlela emphendula ngayo, eyi." Uzophoxeka. Kodwa manje basuyabona na ukuthi shuthi yini ayifundise yona, ngoba phela akekho umuntu into oyifunde emoyeni. Masokhuluma iqiniso, kuthiwa nje akayifundanga ndawo. Wonke umuntu indlela actor ngayo into othothi utrainiwe vele ukuthi aka-act ngaleyo ndlela. Uyabona nje lento eyenziwa uMamgcina Mhlophe with focusing kwi-literacy, promoting reading and writing ey'nganeni nje, ubona iy'ngane ey'hlanya nje uma ey'bona uMamgcina Mhlophe. Ngiyafisa ukuthi babe baningi oMamgcina Mhlophe. Akeke bande, ngoba uMamgcina Mhlophe, not only is she focusing kwi-literacy, but she's focusing emaphuphweni ey'ngane nokugcina amasiko, njengoba isho inkampani yakhe ukuthi Gcina Amasiko Heritage Trust. Yayibo leyo nto. So can we go back to our drawing board ukuthi mhlambe what are we doing wrong? What are we feeding our kids? Ama-ads abakhona, you would hardly see an ad ekhuluma ngebhuku ukuthi there's a ayikhona, sale. Ayingeke, ayi. If you go somewhere ntontoni, Ayi. uzofica lapha khona i-bookstore na you nama-bookstore awekho. They're not Ngisho elokishini, visible. ngisho elokishini nje, ila ama-library mangaki, ama-tavern mangaki? Mangaki? Uyabo, ivele kuyalidwa vele already, kuvele kukapakele endaweni eyodwa vele uma uzokubheka. Khona i-project engangifake kuyona, uma kuyona la khona sasiya ey'ndaweni ey'semakhaya, sifundisa iy'ngane nge-membership card. That was the only project engangayibona ekhuluma nge-membership card, ukuthi the importance of a membership card yini, why should you have a membership card as a student, and ufaka lento ukuthi kufanele kube nama-library esikoleni, hhayi emphakathini kuphela, yabo. So kusayi-African dream leyo. Eyi. Yes, libraries in primary schools. Can we see more of libraries in primary schools? Can we see them in rural places? Like uthi uma ufika kungathi kuthiwa eNkandla iyodwa. Why iyodwa? It's like our black community encishwa lento kufanele ngabe iyayithola, iyayincela ukuze siyibone siya phambili. Yabo. Kunama music channels ayi-1000. Kodwa for storytelling, why should we watch SABC 1 mhlawumbe naleso sikhathi? Ogundi Nomazi. Ugokuthembi-ke uGundi Nomazi ngaleso sikhathi. Sicela nje kube ne-channel nje ama-storytellers, akufani nalento ukuthi kwama-storytellers mekuveza i-storyteller fanele kube umuntu osegugile, ogogo. No, akuvele nathi siyi-young, ama-channels. Please, I hope they listening, more channels of storytellers, sixoxa iy'ndaba, sixoxa iy'nganekwane, sishintsha iy'mpilo zey'ngane, yeah. Ngoba ngalo kwalokho solokhu thina sibadlisa amapayipi sama-podcast, because thina sizokwenza. Nizokwenza, you guys are doing a great job. Yabo. Yo, ukuthi engihayize ngithole i-message kuthiwa, "You are invited for," oh, wemama wembhedeni kashayi kwasakwana, hayibo. Angoba phela ngeke singakwenzi thina, nathi thina siya-understanda vele ukuthi umhlaba akusiwo wethu kahle hle, siwubolekile ey'nganeni zethu. Nazo futhi iy'ngane zethu futhi akusiwo wazo, nazo ziwubolekile ey'nganeni zazo. Ngesomthetho ingakho kufuneke siwushiye uwungconywana, uyabona, kunokuthi siwushiye uwes, because indlela ekwenzeka ngayo sesiwushiye usuwes kakhulu, kanti nabantu ade be-before thina benze sure ukuthi sithola indawo e-right ngesomthetho, yabo. Bebezama ngayo yonke indlela nabo ukuthi benze sure ukuthi as-inherit i-South Africa esivele nje, ngoba manje uma uyibheka manje uyayibona indlela esiyiyona manje ukuthi ah. Nokuthi why iy'nkampani ey'promota i-good manhood, la khona abantu besilisa befundiswa, njengoba ubona be-rape, bebulawa, bebulala, akukho la khona kuzohlanganwa khona. Iy'nsizwa yihlangane zikhulisane njengakudala emakhaya. Wawufika uma usugange kakhulu, wawuyiswa enduneni, ufike ubhaxabulwe. Nalento ukuthi iy'ngane ayishawa manje iyona esibulalayo, cause manje ingane uma ungayishayi wena, bazoyishaya ngaphandle, and bazoyishaya ngale ndlela ezokuthi ngeke i-understand ukuthi bese ngizoshawa la, kanti ivele bisezokhala. Kanti kuba iyashawa, kuba besizobona ukuthi hayi, usuke sezongishaya-ke umuntu, bese nje hayi, angixolise, uyayibona leyo nto. Hayi, futhi lapho Ziyinkinga lezo. Ibulawile vele i-family structure, vele ayisekho manje. Ayisekho. Ayisekho, because nathi emakhaya bezikhona lezo zinto emakhaya, izinto la wazi khona ukuthi kuhamba kohlala iy'nsizwa laphana, kuhlala obaba, Imbizo kukhulunywe la, ukuthi kukhulunywe. ubone nawe ukuthi oh. Makanje kusuke kukanje. Hayi, manje ayisekho lezo zinto, ayisekho. Kunalokho sasingena ku-Google, siyiseshele izinto esiyiseshelayo, efike zithi ayifike uMohammed ugolotha. Uzokutshela yena ukuthi wayilungisa nje inkinga, kanti wena umZulu wena. Yayibona leyo And awukwazi ukulalela lowo Mohammed. Hayi, Kanti uyakwazi. Mohammed ukuthi kubo ba mhlampe wathi kwenzeka lento, wayoyivulela ifridge, wayikhiphela ibag, wena olindwa amasi. Hayi bo bafethu, hayi bo, ngazodlala. Ngoba ngisho bazobheka ngisho izinto ezinye, izinto ey'njenganokutshala isekho, kanti ezinye izinto mthotho bezisifundisa nane-discipline, zisifundise nangempilo, yabo. Beziningi nje izinto ebesizenza sikhula, ebezisikhombisa nje impilo, ebeyisenza sihlezi si-close kakhulu ne-nature, unlike manje, 'cause manje ayisiqhelelene ne-nature. Kakhulu, and abantu abazi ukuthi ilokhunja i-nature ihlangene kakhulu kangakanani. We are so connected to i-nature because kunale ancestral wisdom abantu abangayazi ukuthi with water, mhlambe you would find ukuthi yazi, you dream of water now and then, but you don't understand. Even imfula le egeleza khona emakhaya, abantu ogogo bethu babegeza khona, they were skin dipping laphayana, babephuza, umuntu athi akhipha amathe. That's living your DNA la, okusho ukuthi I once lived here. Wena siyakhula, siyaqhubeka, siyatheza endaweni eyodwa, uhamba la kwakuhamba khona omkhulu bakho, uphuza umthonjeni la kwakuphuza khona okhokho bakho. That's why athi umuntu uma eseniyongishiya endaweni yami okugcina, ngicela ningishiye ngasekhaya, ngoba kuthiwa uma imvula inetha, uma ususethe ethuneni, imvula icindezela umzimba wakho, umoya, imvula icindezela umzimba wakho, ikhame umoya wakho, ugeleze phansi, uzugcine usuwamanzi. Uyogeleza kuphi? Kulo mfula kade uphuza kuwona. That's why kuthiwa siyahamba sentabeni, siye emanzini, siyokhuleka. Uma kuthiwa you are being cleansed, uyacleanswa, uyofakwa emanzini, because obaba omkhulu wethu nemvelaphi yethu nokuthi thina songobani, silapha phansi. Ayi, ngoba bebehlakaniphile phela labo Silapha bantu. phansi. Hayi, labo bantu bebehlakaniphile, ibona abantu thile izalukazi sasikhula nazo thina, zayivele zilibuye kanje izulu phezulu, kuthiwa lizobe linetha-ke kusasa naphambi kwakusasa. Akekho umuntu Thina manje uyaqalaza uvuka ubheke phezulu, ungaboni lutho. Uhlome uyonethwa imvula edrobheni. Ungaboni ngisho. Crop top. Bona bingekho phela lento yama-app aze sizokuthi thina ivele kune-app, uvele mathi ayi nxa ngibheke i-app lana Ogogo nawo uthi lawo. uma uvuka kubuka amehlo, athi lo udinga ukuchathwa. Uyayizwa leyo? Ayi, futhi ayikho into abebengayiboni ngesomthetho, uyabona. Bese odokotela thina, like usugijima nje uyakudokotela manje, uyojova ngo-R500. Ukuba ugogo wakho usaphila, ngabe uyahamba uyogquntsula lapha, gquntsulo lapha, agxoba, agxoba, agxobe, athi phuza. Uyayibona lento? So, Basuba right. ancestral wisdom. Ayi, ngoba phela i-western medicine vele iya-treat-a ke, i-western medicine ayikho elaphayo. Kahle kahle Zonke nje lezi awukwazi zinto ukulapha ku-western medicine, uma ukwalapha selihambile i-customer. Uyayizwa leyo? Sekubonakala leyo nto ukuthi i-customer La- funeka abuye lo muntu nangakusasa, yabona, nangaphambi kwakusasa, ukuze eqhutsheke edayiselwa. Kanti thina bekutreat-wa, thina besazi thina ukuthi umuntu uma iye endaweni ethile uzofika atreat-we. Uyayizwa leyo? Uzohlala nje mhlawumbe u-5 years, lonto engaphindi imphakathi. Ingaphindi Yabo. mphakathi. Ah, kanti ku-western next week uzobuya, yabo. Yabo. Yes, iqolo lisabuhlungu. Yabo, ingakho sinabantu aba-addicted ko-grandpa. Uthola ukuthi umuntu nje use-addicted kwi-grandpa nje, iyona emqedile ikhanda every day. Uthi uma uthi uyabala, ubona le nto kahle kahle isiyayifanela newunga kulo muntu, yabo. Straight. Sekuyiwunga straight. Ukuthi phela yena imenzi angcole, enze zonke izinto, kodwa uyabona ukuthi impilo yakhe kahle kahle ayisakwazi yena ukunyakaza ngale nto. Kanti thina indlela thina bekwenziwa kudala, ubengathi umuntu etreat ikhanda, treat ikhanda namhlanje nakusasa, phambi kwakusasa, hayi, into ibiyenziwa nje kube kanye, ilunge. Kanti Yabo. kwesinye isikhathi ugula nje, hhayi ngoba ugula, kudingeka ukuthi uhambe uye lapho, uyokhuleka ey'ntabeni zangakini la kwakuphila khona abantu bakini, ukhulume nogogo bakho, wenze izinto ekufanele uzenze, uyeke ulokhu uhamba lapho uyothatha imijovo uze uphele, ulokhu uthi i-medical aid ngenzela ukuthi ingapheli. Hayi bo, indaba zo-medical aid la, wena nje udinga ukuya ekhaya nje ukuthi uyoginqa lapha noma inkukhu encane nje, ukuthi iy'nto zakho yilunge, ikhanda lipheli, amazinyo abuhlungu wonke. Uyayizwa Ya, leyo? Yonke into nje, ngoba phela yiyo lento okungaconnect ne-nature ngesomthetho, because mina I feel like umuntu oconnectile ne-nature, every time mawuphathwa yi-something, you understand ukuthi why lento ingiphathile, yabo, kusho ukuthi kumele ngenze njani, uyabo. Uyayibona leyo? Uma uvele ungaconnectile vele ne-nature, ziyaduma kuwena. Hayi, ziyadumela. Ubona iy'ngane, zonke iy'ngane zamaphara le ndlini, kanti you're not connecting. Connect, izinto zakho zizoba right, yabo. Yiyo yonke-ke into ebulala intsha yethu. Hhayi, intsha yethu. Indlu emnyama, silahlekelwe ubuntu bethu. Uyabona, mengase sibuyise ubuntu bethu, mhlambe nendlela singayibona. Nalabantu abathanda iprofit bazama ukwehlisa, ngoba ngesomthetho, as much as singagxeka sithi i-youth addicted kuma-drugs, i-youth addicted otshwaleni, obani abadayisela i-youth lento, uyabo? Hey, Utholukuthi mfethu. yibo labantu ngesomthetho. Hey. Masizokhuluma nje iqiniso, abantu nje Yibona yibo laba. vele labantu laba abagxekayo futhi ukuthi i-youth inje nje inje, because nje, bona kanti. they are making a profit vele kuyona, uyabo. Uma uzobheka kancane uthi uyafika futhi i-youth futhi eyenza leyo nto, abantu abanamathaveni, abenza yonke into, abadayisa iwunga, abenza Bayicabangela bona. Abantu vele uthole ukuthi bakhulile, usethi nje umuntu, Eh, ayi, vele. nami sengikhathele ungabi namali, yabona. Umama nje unengane ekhaya idayisa ama-drugs, uyazi, kodwa uthi, ayi, i-rice mill ngenile nje, nkosi, usuyobona. So thini? Akukho futhi afuna ukushintsha Silambile, lo muntu. Masungena umphakathi usuthi uyayishaya leyo ngane, uyena oyobopha kuqala Ayobopha futhi ukuthi kuqala hayi, ukuthi ababoshwe hayi bo. bonke labantu. Hayi bo. Yabo, akukho ukuklina ngasomthetho, kanti phela sidinga ukuyiklina i-South Africa, yabona. Siyadinga. Especially nje i-KZN, ilokhu iya ngokuduma kabi Hey, kakhulu mani bafethu, hey, i-KZN, yazi uyabona, uma i-KZN. uyibheka isinokuduma ngezinto ey'bhedayo kakhulu i-KZN, kanti i-KZN iyona province ngesomthetho uma ubheka ebisabamba usiko kona yonke lento, ngoba eGoli lokhu usiko. Ayi, babaleka phela, ngithi babalekela izinto obabomkhulu nogogo abayifisayo ukuthi hhayi, ngoba beyifisa, ngoba ngeke isidalwa sikufuna into esazi kahle ukuthi ngeke uyithole. Usuke uye kumuntu o-wrong, I promise you. Yabo, umuzwa mhlawumbe awusebenzi nje, mhlawumbe angisebenzi nje njengoba ngingaqashwe indawo, angiqashiwe, ngicane ngiqashe njengoba ngingaqashwe indawo, bese athi umuntu kudingeka ukuginqa inkomo, ayikho leyo nto, amanga. Ngingamtshela nje, suke ngithi unamanga mprofethi, ngiyaxolisa ukusho, unamanga, ngicela uqale phansi ubhule, otherwise ngiyaphuma. Ngoba ngeke kuthiwe ginqa into ongenayo ngesomthetho. Ngeke. Uyiliphi leli dlozi? Ngoba phela liyazi vele ukuthi awunayo leyo nto Angithi leyo. Nawe vele ufuna ukubaleka, hayi, ngalapho kwathiwa ngikhiphe inkomo nje, angisayingeni nje lezi zinto, cha. Lokhu ufunile, ukhona umuntu ozokutshela into ezohambisana nalento obonayo ukuthi yazi wayishaya ngempela le, uqondile, ngoba omunye angakutshela into ekuyiyona, kodwa manje ugreedy, akufunde nje, athi, hayi, lo angayikhipha lento. Eish. Phuma nje lapho. Ayi, ngoba funa omunye. Ubona angani, ubona nalezi phela, lezi manje ey'dumile, lezi zako-TikTok, yizo phela lezi ey'dumisa, ey'faka kakhulu abantu ehlathini, cause into abantu isuke ehlathini ijahile, usuke vele umuntu ebahlolela manje ngo-R50, uyabona. Oh. Uyangena nje, ushaya u-R50, uyaphuma, kungena omunye. Yabo, uvele ufuna ukusheshisa. Yabo, angeke aze akusize ngale ndlela okumele usizakale ngayo. Ngayo. Angeke ngampela uNkulunkulu akunike umthwalo ongeke ukwazi ukuwuthwala. Asoze nje uNkulunkulu a-expect ukuthi uginqe inkomo enkingeni yakho ebazi kahle ukuthi awusebenzi. Kuzothiwa nje, hayi, awukushise noma iy'nkukhwane ey'mbili nje mntanami, wenza isithebe sabantu abadala. Le nje yokuthi iy'nkomo eziwu-7 ayikho, amanga nje, amanga, amanga. Awusakani yilaba bathi sebefuna uthwale vele, ngoba phela umthwalo base sebezokutshela naneplan yokuyenza le mali, ukuthi le mali ungayenza nakanje, sebekuthatha sebekufaka ey'ntweni zabo-ke lapho-ke, ngoba phela ayisekho futhi into etrenda njengale e-South Africa. Uyayibona ukuthi iyafana ne-Illuminati ngesomthetho lento yokuthwala, ngoba phela yiyo lento nale bona bathi Illuminati ngalena, thina sithi ukuthwala. It's the same thing, kodwa yabo, uma ulibheka ngendlela leli demon elingene ngayo kwi-industry, ayi ayi ayi, and abantu libathatha bebancane, ngoba phela vele uma ukwathwala wena uzoba umkhovu vele. Masebenzi ngeke beze bathwale ngami ngingakaze ngithwale mina, yabona. Uyayizwa. Bazothwala ngawe vele, ingakho ngathi basheshe bashone ngisho ukushona abanye, cause sifuneka phela imikhovu, iyashoda ngale. Iyashoda Baningi ngala. abantu bayathwala wena, uma kwanda abantu vele kufuneka inqwaba ngale ezogijima, ngoba phela kuzogijima abantu, ngeke kugijime umuntu okade enza izinto ey'khanyayo kuthi uzogijima umuntu, vele kugijima lo muntu obeyenza vele, ispirit yiso esidlulayo vele. Yebo. Yabona nje lento, ubona sebefake iy'mbuzi, bethi Illuminati, bafake abantu izinto ey'nempondo, ayihlangene iy'mbuzi naleyo nto, khohlwane. Bezwa ngoba kuthiwa sichithe igazi, sichithe igazi, siyaliphuza. Angithi esontweni liyaphuzwa igazi, aliphuzwa igazi lemvane, kuthiwa sesophuza, ayisho ingoma, kodwa bese siphuza igazi lembuzi nelenkukhu, mese kuthiwa Kuthiwa hhayi. siyathakatha, Eyi. singcolile, sinjani njani. Thina siliphuza ngampela-ke leli gazi ekufanele siliphuze, asilifake, asiphuze iwayini thina elidakwayo ukuthi sesithi so lona-ke igazi Eish. lemvana. Cha, Ngoba phela siliphuza i-religion leli. iyona efike yalwa straight kahle kahle, uma uzobheka namasiko ethu, yabo. Mina ngike ngisho, angeke uze uthi ngampela into iza noNkulunkulu, into ezodinga ukuthi mina ngiyeke ukuba yimina, ngibe omunye umuntu, hhayi. Angeke. Akukwazi, uNkulunkulu ngeke aze afise ukuthi uyeke ukuba uwena ngesomthetho, ngoba phela ukuba uwena, ingakho kuthiwa yonke ama-identity ethu awafani. Awafani. Yabo, uma waqala nje ngafuna. usuba omunye umuntu, hayi ngeke, hayi. Ngoba phela nami okwami ngangisebenzela ukuthi mina ngiyahlaba imbuzi, ngiyahlaba inkomo, ongakwenzi futhi naye akekho wrong lokho. UNkulunkulu umbekelile ukuthi shuthi ikona azokholelwa kona kuzokuphumelelisa. Once waqala wagxeka ukuthi hayi, yabona nje laba njengoba besonta kuze kuyosekuseni badlala ngesikhathi, no, kuyabasebenzela bona ngendlela yabo. Should it not work for them, bazobona, hayi wena. You don't be the judge of that, you understand? So Ngoba yonakala lapho nasemakhaya, i-division iningi manje uma uyibheke edalwe i-religion nelentozana ne-tradition. Ihlanganaphi leyo nto? Ngoba ukukholwa kwakho akufuneki kuhlangane nemvelaphi yakho. Ukukholwa kwakho ukwenza ngoba usukubonga, but what about i-respect le kufanele nayo uyinike abantu basekhaya la uphuma khona? Akusho ukuthi just because mina I don't think it's fair ukuthi ngoba uthi ekhaya khona abasindisiwe, mese futhi wena njengoba usindisiwe, mese kuhlatshwa imbuzi, mese uthi, "Hey, mina ngeke ngikwazi," ekubeni nigazi elilodwa nalabantu. Asisupportaneni nje. Mekukhona umuntu uthi, "Hayi, ngiyofika nje, ngiqhamuke nje ngizosupporta, ngibambe iqatha," umuntu aze anyanye ngisho ukufika kulowo mcimbi, athi, "We, bahlabile nje, angilapha," which is very wrong. Noma nawe uma usuthi, "Hayi, bayadumisa, kudliwa amakhekhe kuze kuyovalwa, nomfundisi olokhu ebiza iti," hayi, enza ngoba isekhaya. Yabona, imsupporte lowo muntu osuke enza lento, ngoba yena uyakholelwa kuyona lento. Takulakhe ukuthi uma esehambile emhlabeni, esefuna simbuyiseke, nkosi yami, uyakhala u-Antweni, uthi akaniboni, ucela nimhlangabeze. Yayibo lezo zinto. Eish. Sesiyakhala manje, sekufanele sithengele wena iy'mbuzi-ke zokuthi manje uzoveza ushwele wakho, ngoba ngalena usukhaleleka izinto zanga nalapho. Futhi kwenzeni ngoba nisuke lo muntu uma sengale akasanasono, isono siselinani, uzolokhu uthi, "Hayi, asihlangane," ngithi wayegxeka iy'nto zethu, yabo. Hayi, futhi kusuke ngeke kusasiza kahle kahle, kusuke ngeke, ayikho, akusizi because wena kuzovaleka iy'nto zakho Kuzovaleka la. iy'nto zakho wena. Yabo. Uzolokhu ujaja abantu, ujaja abantu. Mina always say, just do good and shut up. That's what I always say, do good. Umuntu oyibona yena ukuthi kunjani ngale, yayibo leyo nto. Noma ongakuboni manje, uma usukumjaja futhi uzoyibonela yena uma ese-right, esethi, "Ayi, sengifuna ukuzenza-ke izinto manje, nami sengiyabona, ayi ngeke, qhawe seziyangishaya." Mese siyakwamukela, sithi, "Hayi vele, siyayazi insimbi yashisa, uzobuya, sokulinda." Hayi ngeke, hayi, ngiyabonga kakhulu nje ngokuthi ube khona. So manje kumuntu ofuna ukuxhumana nawe, mhlampe angakuthola kuphi nendawo? Mhlawumbe masingamnika ama-socials la ezokwazi khona nokustreama nje, usho umusic wakhe, abone nayo yonke into, storytelling that you do, yabo, wonke nje lobuciko obenzayo. Okay, abantu bazongithola laphayana kuma digital, I mean, ingoma yami it's on all digital platforms. Lapha ku Facebook ngikhona, Qhawe Lentombi Iciko. Ngikhona ku Instagram, Iqhawe Lentombi Iciko, Qhawe Lentombi, ayithi iqhawe, Qhawe Oh, Qhawe Lentombi Lentombi, Iciko. Mese Or iciko ngemuva kodwa, iciko. Qhawe Lentombi space Iciko. Oh, okay. Yeah, for both Facebook and Instagram. Then ku TikTok ngoQhawe Lentombi 91. Yabo, uthi Qhawe Lentombi nje, uzongibona laphayana. Iyona yodwa account ekhona yaQhawe Lentombi. On YouTube? On YouTube, Ah, Qhawe Lentombi nje. Uma uthi nje Qhawe Lentombi, kuzovela zonke izinto engangazenza nabanye abantu, uzothola laphayana, udownload, ustreame. Kodwa ingoma yami ephumile nje nayo ngizothola, nalezi ezinye zizopopa up kuma digital platforms kuwo wonke ikhona, ngiwafakile naku-YouTube ikhona. Oh, nalezi ezinye ey'ndala before zikhona vele Zikhona online? Nazo. Uma uthi nje Qhawe Lentombi, uzoyithola, zikhona online. Mese kuthi bazongithola lapha kuzala ensukwini, ngicabanga ukuthi kusasa noma namhlanje, I'm not sure, but all I know ukuthi it's either this week or beginning of next week, if mhlambe kungavelanga this week. Uzobe udlala ini khona? Ngibuya noShamani umbatha lapha yani. Hey, usazongenza isilo sengubo, kodwa ke ngisakhuluma kakhulu, bazoyibona labo because they're gonna enjoy 'cause Lonke abantu bebelokhu bebuza ukuthi, "Awu mfethu, sikubona nini ku-screen?" Kwamanje mfethu sihle sikubuka kuma-theatre spaces, ko-Playhouse, intontoni, Grahamstown, nani nani. Hhayi-ke, ngifikile ku-SABC 1, ngithe mengingqongqoza wathi, "Hhayi-ke, siyavula ntombazane, sekuyisikhathi sakho." Ya. Hayi vele phela, isikhathi mase sifikile akekho ongakuvimba, yabo. Nathi nje sizokwenza sure ukuthi we check it out, yabo. Because phela kumele hlezi kusupportwana, yabona, hlezi ngaso sonke kusupportana, isikhathi, yabona. I hope this is gonna open doors because I've been being kuzalo into ekade ngangifisa, because ngiyazi ukuthi SABC 1 ubuka ngisho emakhaya, ngisho ugogo le. Kahle kahle kuthiwa ila kuqala khona kuthiwa uphumelele. So awusengenile-ke, mase singaqala-ke silandele. So ngiyabonga ukuthi Stained Glass gave me an opportunity, not for one shoot, not for two shoots, but bathi nje for 2 weeks nje sacela uzoshutha, so Ayi, ngisho ukuthi isikhathi eside phela uma ushutha 2 weeks phela, mhlawumbe ngizohlala lapho, yazi yabona. Ngisazovela nje ngoDisemba, ngizobe nisheba ngami ama-deserts, yeah. Hayi ke, that's good. Ngiyabonga kakhulu nje, yabona, qhawe lentombi, ukuthi ufike, uyabona, sikwazi ukuthi siyenze le podcast. It was, yabona, Ngiyabonga fun kakhulu, nje. mfethu, it was so much fun, ngiyabonga. So ke manje ke nje Means a lot. Yeah, sesihamba ke nje manje. Kunomuntu lapha emakhaya ongazi mhlawumbe ukuthi imele aqalephi, kodwa naye ufuna ukuthi mhlawumbe ashintshe impilo yakhe. Iyiphi advice mhlawumbe ongayinika umuntu onjengaleyo? Ungathi nje akaqale kuphi? Yeah, into engihlezi ngiyitshela amaciko ukuthi don't ask for offers or for goodies or for ukwenzelwa. Don't say please, say how. How did you do it? That's the first thing ezokuthatha ikubeke phambili, because manje into ebalulekile ulwazi, because ulwazi uma ungenalo, kade ngisho ngithi Lunga, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungithathe isikhathi eside kangaka ukuthi ngize ngivele ka SABC 1. Should I had an opportunity that time, ngitshela ukuthi ngangiyidinga, yo, ngabe ngangizobe flop futhi mhlambe babezosheshe bathi, "Hey, yazi nje, I think we wasted our time." But ngokuyithola manje kunginike ugqozi lokuthi umsebenzi ngiyawazi, ngifike ngayenza umsebenzi walula for umuntu ophambili ongisizayo. So kubalulekile ukuthi ube ne-experience. Don't umusa ukufuna ukweqa leso stage so-experience, because isona esokusustaina phambili. So ask how others are doing it. I mean, I've got so many friends who are celebrities. People know my best friend is uMpume Mthombeni. UMpumena akahlali ngisho isikhathi esiningi eSouth Africa, uhleze away, Australia, tontoni, New York, tontoni, kodwa angeke ungizwe ngithi, "Hawu phela, ungifake Empumeni." No, instead ngamcela ukuthi ngicela ungifundise umsebenzi. So she took her time. Buka la ngikhona because of umsebenzi ayengifundisa wona. I remember first day getting a script kuzala and I was like, "Oh my God, I'm lost," and akekho laphayana umuntu okutshelayo ukuthi this is how you do it. Wonke umuntu Funeka nje ulethe A game. Ngiyabona lapho CD 1 2, hayibo, hayibo, nkosi yami, kwenzakalani la? Ngifonela uPume, hayibo, wathi bengazi ukuthi uzongifonela. See, now I didn't say ngicela ungifaka kuzalo, because wakwangena kuzalo bekwimbewu, kufanele ngabe kade ngithi, "Hawu, ungifake phela," kodwa ngayingenela mina sengifika kuyena, sengithi mina, "How do you do this? Yini leyani? Ichaza ukuthini?" Sengivele ngikhona, angithi ayibo leyo nto. And before ngize ngifike khona, ube sevele sengitrainile kwezinye izinto. Hhayi ukuthi ungivulele iminyango, no, ungiprepare for ukuthi iminyango imisivuleka sengi-ready. So ungafisi abantu ukuthi bakwenzele izinto, buza ukuthi bazenze kanjani. Okwesibili, bekezela, patience. Lezi zinto ekuthiwa zenze engahlangene nejourney yakho, uyazazi izinto engamele ijourney yakho, usukwenza nje, usuke usuyikhohlisa phela, usungasibla futhi awungengezi, usukwazi kahle ukuthi lento i-wrong, unembeza uyakutshela ukuthi lo shortcut lo kuthiwa wenze uyabheda. So linda isikhathi sakho esi-right, yayibo leyo nto, nokuthi usizo lubheke ukuthi ulifuna kuba. Musa ukufuna usizo kumuntu ovele olindele ukuthi vele ufuna ukuthi umcele usizo, ngoba uyazi ukuthi udesperate, uzokwenza sure ukuthi lento uzoyamkela, even though wazi kahle ukuthi ngeke ikusize for isikhathi eside. Yeah, so ngingasho ukuthi patience is very important. Ukubuza how do you do it, ikona okubalulekile. Okunye okugcina engifuna ukukusho, yes, pray. Lokho kubalulekile, pray, listen, tontoni, ubuntu guys. Yabona, uma uyi-artist engelawo ubuntu uphakeme. Izokushaya igame, uzosuka le esicongweni uzoshayeka phansi engathi awukaze wanyuka. Iba nobuntu uma usuphambili, abantu bekucela usizo, musa ukuthi, "Eyi, eyi, unesicefe lona." Now you once asked for help, so uma usulutholile nawe usizo, funda ukuthi ulidlulisele kwabantu. Uyazi ukuthi igame, guys, it's like a big hall full of money. I've always said this. It's like khona abantu abathi mese bevulile babona ukuthi, "Ha, ha, imali engaka," abuka ukuthi njengoba kuzulumka ngemuva, "Hayi, ngeke ngesivalele isicabha ngesivale." Umona, umona ufuneki. Iba i-artist enobuntu ukuze iy'nto zakho zizokhanya. Yazi ngisho kuthiwa uthandazi kakhulu, kodwa uma umuntu okholwayo enhliziyweni, ungayi esontweni, kodwa uma ukuthi umuntu onobuntu okwazi ukuthi, "Ngiyabonga, ngiyacela, dankie, ngikufisela okuhle," usuke umuntu uqedile lapho. I-artist alibe nobuntu, bafethu, ilokho engikushoyo. Ungashintshi ukuba wena. Musa ukufika phambili, uthi uma ufika egamini ubona abantu beshutha ngama-G-string, bevela ko-Twitter, bevela ku-Instagram, bese ufuna ukuba ilelo artist. Cha, iba ne-dignity, know where you come from. Lo muntu owenza leyo nto umazi uye mhlawumbe une-depression yakhe, usazothola uNkulunkulu avuka abe right. Wena uyosala udunusa, yena akasekho, akasadunusi, sewuseleke wena uyalokhu udunusile. Futhi lezi zinqa zakho odunusa ngazo manje, uma usungangoMarian Makeba, thina sokhumbula izinqa, sifuna ukubona izinqa zakho thina. Asisafuni ukuthi uye uthi uyakhuluma phambi kwethu ukuthi sengenza ukuthi usugqokile manje, usufuna ukugqoka. Cha. Asayizwa leyo. Sesifuna lezazi, sothola omunye Cardi B. Hayi, akadlule lo, yayizwa leyo nto. So have dignity, remember where you come from. Bakhumbula abantu bakini ukuthi uma usuwenza iy'nto zakho, ungasho ukuthi, "Hayi phela, fanele ba-understand ukuthi ama-artist aphila kanje." Uma wakho uma ukuthi akakuthanda ukuthi uveze izinqa, musa ukuyiveza, ngoba ngeke uyithole iy'nhlanhla zakho. Ubani ozokusaphotha kuleyo nto? So yayilokho engingakusho nje. Hayi ngeke, hayi, ngicabanga ukuthi kuyazwakala nje, ngiyacabanga ukuthi kuyazwakala kona wonke umuntu, ngoba phela yiyo vele into efunakalayo leyo, ukuthi abantu bafike be-prepared, because sometimes amazwi vele, mina ngike ngisho amazwi iyona gateway to everything kahle kahle. Yonke into iqala emazwini, uqala uyizwe, then mase uyizwile you can like try to act on it, because abantu bayayithwala ifame. Abantu abaningi, they think ukuthi ukuba famous ukuhamba ushaya ama-selfie, uhamba ubhosa abantu around, kanti akufuneki leyo nto, yabona. Uwa kabuhlungu, Uwa yabo. kabuhlungu, Sibabonile ungakhona. bewa, ugcina ususaba nokubuyela elokishini uma umuntu okade enjalo, kanti uma ukuthi ubungasiye vele umuntu onjalo, Ngeke awunankinga, sikuhleke. ungaqala phansi noma ikangaki. Sithi hayi, no, qala phansi. Hayi, ngiyabonga kakhulu. Yabo, ngiyabonga kakhulu kuqhawule intombi ngokuthi afike kwi-podcast siyenze. Uma ukuthi nawe umbukeli ubusabukile kuze kube manje, ngiyacela ukuthi umfollowishe nje kuwona wonke ama-social media platforms, ustreame nano-music wakhe, nibheke nane-EP le azoyikhipha, yabo nje, kuqhubeke nje kusupport nalapha kuzalo, nimbone, nisupporte yonke into nje. It's more love kuyona yonke into. Lumkile Zinyanga, I'm signing out, thank you. You.